Siyabonga Jehova awungendodana yakhe zelwe yodwa ngoba sithelelizana honga sithi ameni ameni siyabonga ngoba sithelelizana ngoba sithelelizana ngoba sithelelizana siyabonga sithi ameni ameni siyabonga. Lapho senza umthandazo wesabatha. Umthandazo wesabatha. Nkosi engumbusi, nini mandla wonke, mdali wezulu nomhlaba. Sokusuku lwakho olungcwele, olwangcoliswa nguwe kunezinye izinsuku, eliyinkomba ukuthi nguwe wadala izulu nomhlaba. Ezinye izinsuku kwaba ezokudumisa wena, kepha lolu lwaba usuku lokukhonza wena ngobungcwele. Sihlambulule emkhululo wethu sibe ngcwele, ukuze ukukhonza kwethu lolu suku kwamukeleke kuwe. Siyacela usithethelele izono zethu nezokhokho bethu, usehlisele umoya ongcwele, usungcwelise ngalolo soko olungcwele, sibe kanye nabangcwele izikhonzo zakho phambi kwakho. Usiphe nengilosi yesabatha ukuba isiphilise, sisinde noma sinasifosini. Siyacela ukuba usibheke, sikukhonze ngeqiniso. Amen. Ingakho masikhuleka sithi, Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, sithethelele amacala ethu njengoba nathi sithethelele abanamacala kithi, ungasingenisi emlingweni, kodwa sinsuku ngokuba umbuso ngoba namandla nobukhosi kuze phakade. Amen. Sibile njalo Jehova, usipho ukukhanya hlala ebukhoneni bakho, sikhonze egameni elihle lomfile wethu uJesu Kristu Nazareth manje phakade. Amen. Isikhumbuzo. Khumbula usuku lwesabatha ulingcwelise, uqaphele okubukayo ngamehlo akho, kungakungcolisi, kungabi ngokobi, kungabi ngokunengekayo. Qaphela ukukhulumayo ngalolo soko, kungabi ngokubi ozokungcolisa, kukhubekise, kepha kube ukubusisana kwakha ukuphilisayo. Amazwi okukhonza uJehova umenzi wezulu nomhlaba. Qaphela ulalelayo, kungakuthozisi okubi ozongcolisa izindlebe zakho, kodwa namiswa ngamazwi nenumiswa Jehova. Qaphela ukuthathayo nokuthintayo, kungakungcolisi umzimba wakho. Zithibe, uzithobe, uhlale ungcwele. Qaphela unyawo lwakho, lungahambi indlela zokufa. Khumbula ungenzi imisebenzi, uphumule ukhonze uJehova, ukuze nengilosi yesabatha ifike kuwe uzothini. Ungayiconoli ikumangalele, uthole isiqalekiso kunesibusiso, ukufa kunokuphila. Jehova ongcwele, sicela uba usibiyele Nkosi ngokwezwi lakho. Hlambulule indebe zami Nkosi, zophatha izwi lakho. Hlambulule nezindlebe zami Nkosi, ngizozwa izwi lakho, nabantwana bakho kanjalo hlambulule nezindlebe zabo. Hlambulule nezinhliziyo zethu Nkosi, ukuba zilamukele Nkosi, zibe umzimba Nkosi, zibe inhlabathi evundileyo, bese zithela izithelo. Susa konke ozokumnaka wezwe Nkosi, okunyanisa imbewu eyizwi lakho, ukuba lingatheli izithelo zikamoya.
Sibuse njalo Jehova sithobele wena ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu Nazareth amanje phakathi. Amen. Imini yesabatha mayibe ngcwele, mayibe enhle kuba ngcwele. Amen. Sibingelele lonke izulu, sibingelele zonke izidalwa zezulu. uJehova asithumele kithi namhlanje. Sibingelele umoya ongcwele, sibingelele izingilosi zenu, sibingelele abangcweliswa, sibingelele namagcotshwakazi. Sithi ukuthula nomusa nothando neqiniso makwande waJehova nangufakazi ongcwele wakhe uJesu Kristu Nazareth amanje phakathi. Amen. Nkosi usikhupha wena. Amen. Sibonge konke okwenzakalayo. Sibonge ukukhanyiseleka kwabantu ngezwi laNkulunkulu. Sibonge ngokwanda kwezizwe ezingcwele. Sibonge futhi ukuthi konke sikhulumayo akulona uwangala nje, akulona imfica abadala, akuyona inzuko ayikeyi, akuyona inganekwane, kodwa ngokuvela kuJehova. Kumele sikubonge lokho. Kunesihlabelelo siye sihlabelele lapha engifisa ukuba sihlabelele lapha manje. Esithi Baba ngiyabonga. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Siyabonga ngale lizwi, lelo lizwi esalizwayo. Singalibona sakholwa yilo sakukhonza ngeqiniso Baba siyabonga. Lord, Baba siyabonga siyabonga ngale lizwi, lelo lizwi esalizwayo. Abona kubalekile kakhulu inkosi uSigcaweni. Amen. Sithi isithando sesibili sithi sakholwa yilo senza ngokusho kwalo sakukhonza neqiniso. Amen. Kumele ke sazi uma siphila lapha, kumele sazi futhi uma sikhonza kuleli bandla ukuthi konke esihamba ngakho sihamba ngezwi likaNkulunkulu. Izwi laNkulunkulu elafika kithina elingulizwi. Uma wafunda incwadi kaJohane, ngoba kudingeka ukuba silifunde incwadi kaJohane yokuqala, ithi wayekhona ekuqaleni ulizwi, ulizwi wayeNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, konke kwavela ngaye, akuvelanga lutho kokudaliweyo. Mase yaqhubeka ke ichaza ngokuningi ngayo, kodwa ngifuna ukuba sifunde ukuze sokwazi ukuthi sikhulume phezu kwayo. Sithi uma siqala indaba kube ngabi ngathi siyayema. Isihloko sethu namhlanje sithi ukufika kwamandlozi kubantu, ukufika kwedlozi kumuntu. Uzobeka kanjalo, ukufika kwedlozi kumuntu nobungoma, nokuqala kobungoma. Ukufika kwedlozi kumuntu nokuqala kobungoma.
Kumele-ke sikwazi lokho ukuthi kuqala sikuthathaphi. Verse 1, ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu. Ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi wayekuNkulunkulu, uLizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya akukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama ababumukelanga. Asime lapho, siphinde ekuqaleni. Ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi wayekuNkulunkulu, uLizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya akukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abubamukelanga. Isihloko sethu sanamuhla sithi ukufika kwedlozi kubantu nokuqala kobungoma. Ukufika kwedlozi kubantu nokuqala kobungoma. Kuthe ngonyaka ka-2015 ngabo-August, ngaba nombono ebusuku ngilele. Kungena ontomfishi ababebathathu. Babengena labo ntomfishi bathi, usilahlelani? Sikwenzela konke kangaka. Ngaphendula ngathi, ningobani nina? Bathi, singamadlozi. Ngathi mina konke engikwenzayo ngikwenza ngoNkulunkulu. Ngiyazila ukudla, ngiyenza konke engikwenzayo ngikucela uNkulunkulu, angichazanga kakhulu. Kanti nina anivelini ngoNkulunkulu? Eyaqala-ke labo ntomfishi sebeyangilwisa ngoba ngibabuza ukuthi kanti bona abaveli yini ngoNkulunkulu, nokuthi ngisho ukuthi konke engikwenzayo ngikwenza ngoNkulunkulu. Ngangachaza lapha ngathi kwasebusheni bami mina izinto eziningi bengizenza ngokuzila ukudla. Bekuyikhambi lami lokho. Bengilenza nje ngokuzila ukudla. Ngifuna umsebenzi, ngizila ukudla. Ngifuna ukuyolobola, ngizila ukudla. Ngifuna ukuphasa esikoleni, ngizila ukudla. Ngifuna noma yini ngangizila ukudla. So yonke into ngangiyenza ngoNkulunkulu mina. Noma ekhaya bekushiswa impepho, beyishiswa impepho, kushiwo lokho okushiwoyo, nami bengigqigqise lapho ngishisa impepho. Siphahla noma sikhule kanjalo ngoba ngangenzela amagabanga mina okukhula. Siphahla senza yonke into. Ngiyakhumbula nje abanye baze khona elinye igama ababejwayele ukuthi elokuntela lobunsizwa, elinye kodwa ababethi ngisangoma samagama. Athi bebengibona ngigqoke ezibomvu. Uyazi ukuthi uma wenza lamagabanga okukhula ugqoke okubomvu. Abanye-ke beze bafaka ngisho nanebomvu, ugqoke ingubo ey'bomvu. So amagabanga okukhula. So ngikhonze ukurepha, ukurepha. Hlezi ngiy'rephela nala ngifreestylela. Owathi omunye ngicabanga ukuthi unaye impela. Wathi, awu, angisakhumbuli kahle engicathi unaye impela. Wathi, awu, usunawe uzoba isangoma esirephayo. Uzohleli njalo uthi ngamagama uyisangoma. Bahleka kanjalo, isangoma samagama kanjalo, baqala kanjalo. So engifuna ukusho ukuthi ezinye izinto besifoswa kuzona noma besingayithandi besifoswa kuzona. Ngiyakhumbula ukuthi ngangiba namahloni ngisho nanokuphuma ngifake ibhayi elibovu. Ngangivele ngigqoke ingcono isikibha esibovu. Bazothi hhayi kungcono ungafaka isikibha esibovu ngoba ngangiyikrosa kakhulu izinto. Ngangingayithandi, deep down ngangingayithandi. Kodwa ngoba ngangitshela ukuthi ukuphila kwakho kulapha. Yabona impilo yakho ukuthi yenzeka kanjani, phila impilo kanjani. Nasesikoleni kwenzeka kanjani, izinto zakho nje zihlahlangene. Awunenqubekela phambili udinga ukuba wenze lamagabanga okukhuliswa.
Mina yonke-ke into-ke ehlangene nemithi nehlangana nomsamo engangiphoqwa kakhulu kuzona, ngangiphoqwa kakhulu kuzona, and futhi ngisatshiswa nje nangokufa ukuze ngizokwazi ukuthi ngizenze ngoba ngangingayithandi nje. Umuthi wawungaqedi u-7 days ngiwenza. Le nto yokuthi umuthi ukalelwe ukuthi uma uwenza kufanele uwenze 7 days, wawungapheli u-7 days because ngangibaleka nje, ngangihlezi ngibaleka. And futhi uma uthiwa kuyaphalazwa, kwanganele nje ukuthi ugcwalisise ungafuni ukuphuma, ugcwalisise nje ungafuni ukuphuma. Ngithi ngifake ngisho nanophaphe, uguquze lapha ngophaphe ungafuni ukuphuma. Ngibuyele ezweni likaJehova. So lokhu-ke engithanda ukuba sikufunde ngolizwi lapha, ngifuna ukwazi ukuthi konke engikushoya akusonganekwane, akusiyona impica abadala. Abanye bazokubuka lokho bathi inganekwane. Ngisakhula wayeke axoxe ukhulu ngendaba yantomfishi nomuntu, noma engasayikhumbuli kahle leya nganekwane yakhe, kodwa wayeke ukhulu-ke wayengayixoxi inganekwane isikhathi esiningi, waye axoxe into ezoniphazilisha nje ekhanda kakhulu. Khumbula izindaba zakhe zazingenza ngibe puzzled kakhulu. Yakhumbula ezinye wake axoxe ngendaba yengwenya, ukuthi ingwenya igazi layo liyashesha ukoma, and maloma libe sinqumela nje isiqumela, liyashesha ukoma igazi layo nje ngoqumela. Wabe sebeyidubula ingwenya lapha ngoba wayehlala ngaphesheya kwaseMkhomazi, besakhula lapha. Ngicabanga ukuthi isemkhunya ngoba wangengibuza yasemkhunya impela, isemkhunya, Sendumisweni usemkhunya, ngathi lapho impela ngoba wayeke bekhuluma nabo, hhayi impela Sendumisweni, Semkhunya. Ngathi ngagcumisa bengaphosisa uphuze ekhemisi lahlala khona, ngisekhumbuli kahle kodwa kulapho nje, kulapho phesheya komkhomazi. So wayehlezi esixoxela nje into ey'khathi zobuntombi bakhe ukuthi babedayisa iy'nkamba ney'ncansi bewela uMkhomazi, babebhuda kanjani uMkhomazi, izinto ezithusayo ney'mangalisayo ezazenzeka emfuleni uMkhomazi, wayexoxela kakhulu ngazo. Uthi kuzingelwa ingwenya, so ingwenya sesibaqedile abantu. Uthi mayidutshulwa le ngwenya noma igwaza ngomkhonto, makukhishwa lo mkhonto, igazi layo kumele aphuma lome, base bebona ngegazi uma lihamba la, bebona ngegazi selomile emanzini, ekhona lihamba namanzi kodwa lilome, bese isikhathi nje lizona lisheshe lome. So kwakungenza ngamangala, kodwa angikaze ngibone ingwenya kanjani. Ngijwayele ukuthi ngibuke ilokhuzana iy'lwane, angikaze ngibone igazi lengwenya lisheshe loma. Ngazi ukuthi ngibona ngizingela ama-alligator yini ngoba kukhona abanye bebezeka. So engifuna ukusho ukuthi izindaba eziningi ayexoxa zazingenza ngibe curious, ngihlezi nginalokho ukuthi ngiyafisa ukuthi ngikwazi lokho. Khulu ngihlale naye nginaba 5 to 6 years, from 4 years to 5 years to 6 years, ngikhumbula so 5 years ngise-crash, 4 years to 5 years ngiqala nokusabuluka, 3 years to 4 years to 5 years ngiqala i-crash, ngoba ngaqala i-crash mina, ngahamba i-crash-ile nje ngoba kwakukhona ama-missionary lapho, so i-crash esondele nasemishini, so sasihamba ngangihamba i-crash. So ngangihlala-ke naye-ke nje isikhathi esiningi ngispenda naye, so wayengifundisa izinto ey'ningi, sikhuluma nje naye into ey'ningi, ngixoxela izinto ey'ningi njalo khona kube kuntambama ngixoxela iy'ndaba ey'ningi. Wangixoxela ngendaba ecishe ifane nale engayixoxela uLizwi. Eyakhe isalukazi ukhulile sisalukwazi, ngixabana nawe. Wathi ukhulu ngelinye ilanga kwahamba umuntu waye emfuleni, kwawusuku lukaNkulunkulu. Uthi lo muntu wafika lapha emfuleni, noma wayeyogeza noma wayewasha yini, kwase kuphuma untomfishi, imamedi, intomfishi, abanye bathi inkosazana, kwaphuma inkosazana, intomfishi, imamedi. Uma ephuma imamedi, lo muntu uyishinga vele, uyinkani kakhulu vele, wayazi ukuthi awugezwa, akuwashwa ngalesikhathi noma awugezwa ngalolu suku, kodwa ngicabanga ukuthi ukowashwa, akiwe emfuleni lapho. Yaphuma imamedi yahlala phezu kwetshe, yase yamtshela ukuthi wenzani,
akwenziwa lokho okwenzayo ngalolu suku. Ngiyacabanga ukuthi abantu base bebe nesivumelwane naye iManedi ngalezo sikhathi, kodwa ngifuna ukuyiqala lapho ngoba ngiyazi abanye abantu uma uxoxa indaba bethi le ndaba yafana nokuthi lo wayetshela ukuthi usethi uNkulunkulu wathi funa uyizwe kahle. So lo muntu uthi wayephethe isigila lo ngikhoda ngicela isigila wasana wayishaya iMamedi, meshaya iMamedi bashintsha amanzi asanaphenduka igazi. Angisazi sikwenzakalani kuyena, sengikhohliwe ukuthi kwenzakalani kuyena. So lokhu engifuna ukuveza ngalokhu ukuthi uNtomfishi uyafika kubantu abahlukahlukene, uyafika kubantu. Ngisebenza nomunye umfana wangapha, sengikhohliwe lapha njalo ngihlezi ngikhohlwa kodwa kwelabhambaza lapha, kwelabhambaza ngamancinza, kwelabazondi lapha kuthiwa i-Cape Kambe lapha ukhonza ukushaywa isibhamu kakhulu lapha. Abantu bakhona bakhonza ukuyinkabi kakhulu njalo langibalekela igama lale ndawo, eMsinga. Amen, ngiyabonga. So eMsinga nakhona kune-similar stories akhona, cishe sifane nasalesi na mengaphosisi nakwi-Greek mythology kune-story ecishe sifane nalesi ku-Greek mythology. Mengithi mythology okusho ukuthi ekufundeni ngama-gods of Greek, ama-Asian gods, onkulunkulu baqala, abantu ababizwa ngokuthiwa ama-demigods, abanye babiza ama-demigods, abantu abangafi bakhona. Even now uma uya kwi-pagan Rome, pagan Rome yini, i-barbaric Rome, i-Rome yamaqaba ababengakholwa, hhayi le Rome le yesimanje manje yama-500s kuza ngala, i-Rome yama-hundreds kuza kuma-500s, ngoba kukhona i-Rome esuka le kuma-hundreds ehlayo ize ifike kuma-1 phinde isuke ize iye kuma-100, kuma-500s, kuma-300s. La seqala khona sekumingilishwa-ke sekufakwa inkolo, isimingilishwa inkolo kaJehova isihlanganiswa nenkolo yabezizwe. I-pagan Rome ihlanganiswa nobunkulunkulu ngobungcwele, nokukhonza uNkulunkulu ngobungcwele. So mengasho nje lapha ngoba inkolo eyayikhona laphayana kuhlanganisa umNazarian buhlanganiswa futhi ngeke uMnazarene wabuhayi kakhulu isithanda sawo, wakuhlanganiswa nje isizwe sikaNkulunkulu sihlanganiswa namaRoma, ne-pagan Rome. Kwakheka-ke le nkolo kuthiwa-ke i-Roman Catholic Church. I-Roman Catholic Church umlando wayo deep kakhulu, usuka nje ngabo-325 e-Council of Nicaea kuze kunyuka kuze kwakhiwe i-Council elokhuzana, i-Constantine Napoleon bengaphosisi. Ngisho kahle ngicela ngisho kahle, kodwa kwase kwaziwa nje izinto eziningi. Ithempeli, kwakhiwa amathempeli kuze kubekwa amabhishop, kuthiwa-ke naye ibhishop uze kuqala amaphapasi, unyuke kuze kuyofika koma-1700s, lapho koma-1800s kufonywa e-America kwenza kusho kunyuka nje kunyuka. Okay-ke, let's stick to the story ukuze sizokwazi usisambisane kahle. So ngelinye ilanga sengikufikile la uNtomfishi walwisana nami ngephupho. Ngiyakhumbula lapha ngangizilele ukuyokhokhela inkosazana yami kakhulu, inkosazana yami uLondiwe, usisi omdala ekhaya, ngiyokhokhela uLondiwe usisi omdala. Imali yayiphela esandleni nje, ngingayiboni ukuthi imali ngiyenzani, ngoba ngangihola 2.5 njalo, ngihola nge-fortnight ngoLwesihlanu. Hayi ngihola ngoLwesihlanu, ngihola ngoLwesihlanu 2.5 nge-fortnight, ngihola nge-fortnight 2.5 njalo ngo-fortnight ngihola 2.5, kodwa ngangayiboni imali, yayithi mayifika nje iphelele ezandleni ngendlela engayiqondi.
ngase ngithi mina ayi ukuze ngizokwazi le mali ukuthi ngiyibeke ngoba it's obvious ukuthi imali ngiyayidla. So angishayi fasting nga-7 days kanti kuzofika umuntu omfishi ngaleso sikhathi. Futhi akuphelanga isikhathi ngaphelelwa umsebenzi. Ngiwi-fasting njalo kanjalo, ufika umuntu omfishi fasting, ngiphelelwa umsebenzi ngiwi-fasting. So engifuna ukuveza ukuthi le mimoya le yenze i-covenant nabantu kodwa umuntu engazi futhi enganakile. Angihlali endabeni-ke. Kuthe ngo-2016 uJehova esefikile kumina ngo-2015 ngoba konke lokhu kwamadlozi konke omfishi afika ngingakakholwa nje engakafiki uNkulunkulu. Same year 2015 August kwafika amadlozi. Same year 2015 kwafika ngoNovember 9, yeah, I think it's November 9, kwafika uNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu kumina for the first time. Kufika izwi likaNkulunkulu lakhuluma nje loudly, hayi boldly, kodwa nje khuluma nje loudly ngale ndlela ukuthi kukhuluma umuntu nomuntu. Ngayezwa ngawaphatha amadolo ngathi Nkosi ngizokwenza njengokusho kwakho. Kuningi-ke kusuka lapho engakufunda. Kwathi-ke ngo-2016 ngizihlalele nje ngafundiswa izwi likaNkulunkulu lasehlala kimi. Njengoba ngihleli ngingedwa ngifunde kakhulu ngixoxelwa. So ngase ngixoxelwa ngale ndaba, ngixoxelwa ubani? Ulizwi engixoxela ngendaba yokufika kwamadlozi kubantu. Ngixoxelwa ubani? Ulizwi engixoxela ngenxa indaba yokufika kwamadlozi kubantu, kufika kwedlozi kumuntu. Kufanele ngibeke kusingile ngoba ngizokhuluma ngengxenye yedlozi. Ngeke ngikhulume ngawo wonke amadlozi kodwa ngelinye ilanga mhlambe futhi kuyona le nkulumo mhlambe inkosi mayithandile ngizoqhubeka ngamanye ngiwachaze amanye kwahlukahluka kwayo ngoba isikhathi ngisanaso. Mhlambe ngingaze ngifinyelele kuwo bese-ke siyaqala singena endabeni yobungoma nani. Futhi bengifisa ukuthi ngelinye ilanga futhi phinde ngimfundise ngokwakheka kwezulu lomndeni ukuthi lakheka kanjani izulu lomndeni. Lena ipica abadala-ke inzuka ngithi uma ngikhuluma iqiniso ngithi leli iqiniso elehlisa inyembezi kungeqiniso kodwa liyilona iqiniso. Okusho ukuthi-ke iy'ndaba ezikanjena uyohlala njalo kumangala iso lehle inyembezi ukuthi akusile iqiniso leli, akusile iqiniso ngoba vele ihlo ngeke iqine lohle inyembezi ngoba uhlo beqinile ngeke lehle inyembezi. So leli-ke iqiniso, take it or not, take it, mawuthanda mungathandi liyeke. Kodwa mina la ngisindisa, la ngipha ukuphila, ngiyaphila manje ngikhonza uNkulunkulu sengineminyaka decade. Ngaphuma endabeni zamadlozi nani nezemsamo, still ngiyasurvive kakhulu futhi still ngisazophila kakhulu. Ngelinye ilanga ngizenzele homework futhi ngelinye ilanga safana phinde kodwa into eningi lapha sesiyifundile ukuthi nje kuphela nje ayina lapha nalapha. Safanele abantu bechaziselwe indaba yesikhathi ukuthi umuntu ushaya kufika isikhathi sakhe. There's no such. Ayikho into enjalo. Umuntu akekho isikhathi umuntu abekele sona ukuthi u1 year uyashona, u5 years uyashona, u100 and bani uyashona. Abanye abantu baye bephendule indaba kalokhuzana kaNoah bese iminyaka yomuntu ingaka bese bethi umuntu mesedlulela lapha usuke seqedile. Aphinde futhi abanye baphendule indaba yamahubo la uDavid esho ukuthi impilo yomuntu nokuphila komuntu kuba ukuthi u75 years bengaphosisi athi ubeka lapho 75 years. Kodwa uma kuthiwa niyabuka nithatha ngokaNoah uthi uNoah uNkulunkulu wathi ukuphila nje komuntu umoya before ngithatha umoya wami kuzoba iminyaka ewu120. So abantu abaningi uma ubheka lapha eBhayibhelini ufunda uMoses ufunda ngabanye wabona ukuthi bagcina ku100, 120, 110, 150, 100 and ba. Kodwa isikhathi 120. So waneliswa ukuphila kwakhe 120 akasekho. Phinde futhi waneliswa ukuphila kwakhe 120. Ukwaneliswa ukuphila kwakho ukusho ukuthi awusakufuni ukuphila. Waneliseka ukuphila kwakho ukusho ukuthi awusakufuni ukuphila.
kungabe amathambo akho asuke segeqezela esephelelwa indaba yethiwa yini lelo jele lawo wasemadolweni eyenza ukuthi uqhubeke uhambe kahle. Ngabe usuyagula, ngabe mhlawumbe usudonsa ngesikhumba, ngabe usuyahlafunelwa, usuphunyelwa amazinyo, usuyahlafunelwa. Abanye-ke kanjalo, abanye ungaboni njengo-Isaka. U-Isaka wayengasaboni emehlweni, naye futhi kanjalo ukuphila wayesengasa-enjoy ngendlela ngoba engasaboni kahle emehlweni. So abantu bayayicelela. Kanjalo no-Eliya, u-Eliya-ke wayehlushwa-ke abantu, waseyayicelela-ke ukufa ngoba wayehlushwa abantu. So abantu-ke ngifuna ukukuveza ukuthi-ke abantu la emhlabeni beke bathanda ukuthi bebeke isikhathi. Kunesikhathi. Yes, kukhona konke kunesikhathi sakho. Bokuthiwa konke kunesikhathi sakho ngaphansi komthuzo welanga ukuthi vele umuntu uyofika lolu suku lokuba. So sekufike isikhathi ngaleyo ndlela. Kodwa hayi ukuthi kwavana washiwa nothi ephuma ezulwini wathiwa lo uneminyaka emingaka. Kwathi uphuma okhalweni lalokho wathi lo uzophila iminyaka emingaka. Cha. Umuntu uye odetermine ukuthi uhamba ibanga elingakanani ngokuphila impilo engcwele. Yabona afana wazi into eyodwa. Kade ngikhonjiswa yona namhlanje kuseni. Fana wazi into eyodwa. Umthetho kaJehova ophakathi komuntu nomuntu. Umthetho kaJehova ophakathi komuntu nomuntu wenza uphila isikhathi eside la emhlabeni. Umthetho ophakathi kukaJehova nomuntu uwenza ukuthi ungakuboni ukufa. Umthetho kaJehova yalonkuluzo ekusela. Umthetho kaJehova ophakathi komuntu nomuntu wenza uphila isikhathi eside. Okusho ukuthi mina ngimele ukuthi ngiphilisane kahle nabanye abantu bengifuna ukuphila isikhathi eside. Kodwa mengifuna futhi on top of that ukuba ngingakuboni ukufa, kumele ngiphilisane kahle noNkulunkulu. Ngiphilele uNkulunkulu. Lo umthetho phakathi ke komuntu noNkulunkulu. Angibeke isibonelo. Umthetho la emhlabeni onesithembiso uwodwa. Uthi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande emhlabeni. Uwodwa. Okusho ukuthi uma uhlonipha abanye abantu uyaphila isikhathi eside. Kodwa futhi on top of that, uma uphila impilo yobungcwele, holy life, awuboni ukufa. Fanele nazi-ke ukuthi imithetho emibili eyenza umuntu ubaphelele. Ingakho kuthiwa umthetho wakho uyizingange. Ingange yini? Ubiko. Uyakubiyela ekufeni. Awufi. Okubi wena kuyaqinisa kunokuba okubi ukudestroya wena. Futhi nakhona okubi uwe osuke uvula intuba ukuba ingene. So thina kahle ukuthi umthetho-ke kufanele wazi into eyodwa. Umthetho awunasawo. Umthetho unjani? Awunasawo. Especially wemvelo awunasawo. So uyacela uJesu ukuthi-ke Nkosi, Mdali wezulu nomhlaba, ngicela uma ungihawukela ngoba ngazi ngenzela umusa ngoJesu Kristu. Sengonile ngenza ukuthi nokuthi. Okuthi-ke kodwa imvelo ixolele ngalokho akuxoleli, kodwa impilo yakhe injani? Iyehla kunokuthi ikhule. So umuntu oqaba izwe umuntu ophila the holy life. Uma uphila the holy life uyakwazi ukuba uphile isikhathi eside uze ufike esigabeni samapatriarch ungakuboni ukufa. OMoses bakubona ukufa kodwa kwangafanele ngenxa nje ye-anger, kwangafanele yakubona ukufa. Ingakho uma uJesu sesentabeni walandwa uMoses no-Eliya, bama naye uJesu kwaguquka umzimba wabo baba mhlophe, wakhanya sithi wamhlophe, waba nenkazimulo ngoba senza ngicabanga ibalele imhlophe lomlungu. Baba nenkazimulo yasezulwini. Okusho ukuthi uMoses uyafana nabantu abangafanga o-Eliya. Ngoba uma uphila lapha emhlabeni yabo nje ngixoxele indaba, aboma uphila lapha. La kanyuswa kwelamaqadi namanyuso. Kubele nazi kukhona umuntu owathunywa lapha oyipatriarch yale ndawo.
owayethunywe mhlambe kwinkosi yamaqadi noma wayethunywe kwinkosi yamanyuswa yonke. Lo muntu wawenza umsebenzi wakhe. Ngabe umsebenzi wakhe wawenza waphela halfway noma wahluleka. Ekwahlulekeni kwakhe wena manje mase uhambe utravel ngalendlela othi uphile impilo engcwele lesizwe lesi sibe semahlombe akho engabuya lowo muntu azokubonga wena. Aqinise futhi asho ukuthi le ndlela osazoyihamba inzima kodwa udinga ukuba wenze kanje, wenze kanje, wenze kanje. Futhi uma uhamba nawe uqhubeka ngobungcwele uzofundiswa futhi. Uphinde utshele ukuthi lo waqhuze ngokuthi nokuthi wena uzungawe kanje. Ngoba izono zabantu bale ndawo zikanje kanje amapatriarchy ke la. So laba abanye ke bayafa ngenxa yokuthi ke bahambe ibanga bangaphelela base beyashona. So ngoba beshona kanje nabo bayazi ukuthi imission yabo abayifezanga. So makufika umuntu ezofeza lo mission bayathokoza. Abanye bekhalela ukuthi ke bahlulekile. Kodwa abajabula ukuthi Jehova uphinde wasenzela umusa isizwe abade bekusona. Ngoba usuke azi ukuthi umuntu uzeleni la emhlabeni. So uyithola ukuthi uzeleni emhlabeni kudinga ibanga lokuphila ubungcwele nama-fasting nokukhuleka kakhulu. Then uzokwazi ukuthi uzeleni emhlabeni. Kodwa uma usathanda ukudla, usathanda ukuhlala nabantu, usathanda ukulalela noma yini, usathanda ukubuka noma yini, angeke wazi wakwazi because ikhanda lakho li-clouded ngey'nto ey'ningi esekhanda. Ngoba okokuqala nje umculo uyahlala ekhanda ngale ndlela ukuthi uthi uma uhleli uhlale ucula leyo. Ubuyele lo culo leyo uyiculela lo culo leyo. Angiphazi noma eliyakholwa noma elezwe kodwa elezwe ilona elikwenza ukuthi umqondo wakhe ibe clouded kakhulu. Uyahlala ucabanga ukuthi ake ngene efonini ubheke lapho uhleke ugagathe wenze yonke into. So uba nini nesikhathi so myself and I awubi naso. So ikanjalo indaba kufanele hlezi abantu bebhizi. Obona umuntu uma ethe mamfonelini athe ngibhizi kodwa ngizokubuyela kona ngizokubhala. Luphele usuku lakusasa. Lo muntu ubhizi and ukuthi le nto kade ikhuluma wena awubalekile ngaleyo ndlela. Awubalekile ngaleyo ndlela. Ikhanda lakhe li-clouded ngezinto eziningi. So under pressure nezinto eziningi manje. Ingakho yonke into cost of living rise, yonke into rise. Nabanana nothando le-standard sothando sefane manje u-excel ukufuna izinto la kufunakala lokhu okufunakala lokhu. Uhlezi uney'nkathazo zezinto zomhlaba. So uma uba ney'nkathazo nezinto zomhlaba ikhanda lakho liba clouded, awukwazi ukuthi ulalele i-inner voice ewuNkulunkulu ekwakha wena ukuba wakheke. Awukwazi ukulalela uzwe ulizwi because ulizwi ukhona kuwo bonke abantu. So uma iqhubeka le ncwadi kuverse 5 ithi kukhanya ebumnyameni kepha ubumnyama abubamukelanga. 6 kwavela umuntu othunyiweyo nguNkulunkulu igama lakhe linguJohane. Lowo wezela ubufakazi ukuba afakaze ngokukhanya ukuze bonke bakholwe nguye. Yena wayengesikho ukukhanya kepha wayengofakaza ngokukhanya. Kwakungukukhanya kuqinisileyo okukhanyisa wonke umuntu okwase kuze ezweni. Wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye kepha izwe alimazanga. Weza kokwakhe abakhe abamamukelanga, kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo bakholwa egameni lakhe. So ukusho ukuthi ulizwi uye osakhaya ukuba simkhoze kanjani uJehova. Uye osenza ukuba siqaphele ukuthi lokhu akufunakala uNkulunkulu, lokhu kuyafunakala uNkulunkulu. Ingakho sinesihlabelelo sithi Baba siyabonga ngaleli lizwi esalizwayo. Singalibonanga, asilibonanga. Kodwa salizwa likhuluma ngaphakathi kithi, sakholwa yilo. Yazi ukumpuphe ulizwi ebusuku le. Ukhuluma nje izwi, ulele. Flat. Ngithi uyaphupha ngoba phela umuntu kumele amele athi uyaphupha. Kodwa uma uthiwa uphupheli
ngoba phela into uma uyiphupha uyayibona ngithi uzokwazi ukuyichaza uyayibona funa nje nombono uma uthi bekusemonweni into sokunjani uyibona kodwa usukuyibona ngeso lani lesithathu iso la kamoya so siyasho ukuthi ukuphupha kodwa lokho esikushoyo kodwa in fact akusikho ukuphupha futhi asiwo umbono angazi ngachaza kanjani ngoba uma uthi umbono kusufake iso into elibonayo so izwi alikwazi ukubonwa iso izwi alikwazi ukubona iso ingakho iso lingakwazi ukubona isound ihlo alikwazi ukubona isound kodwa liyakwazi ukuthi libone ama-sound wave uma mhlambe yabona kubeka isibonelo ufike uphose itshe emanzini kuthiwa qhumi lama wave lawo ahambisela nesound isuke ihamba kodwa at the same time uyakwazi ukuwabona uma uphose itshe emanzini kodwa uma uzobona athi awukwazi ukubona kufana ne-frequency ingakho i-sign ye-Wi-Fi noma i-sign ye-network iyama-bar kahle kahle iyama-wave ingakho kuthiwa i-sound wave kanjalo futhi i-electrical wave yabo even i-frequency sebenzisa ama-wave ingakho ama-wave yini isimboli yawo injengesimboli ye-Wi-Fi network yabo uthi i-Wi-Fi network kahle kahle injenge i-sign yakhona iyi-sign yetshe uma uphose emanzini ye-Wi-Fi nje uma ubuye-Wi-Fi lapha uzobona lapha efonini yakho phezulu i-wave ya wave leya injengetshe uma uphosa itshe emanzini iyahamba kanje ihambe kanje ihamba ngokuphela futhi liye ngokuphela so kodwa likabhakela kuwena kuma lisweliza kuwena i-wave lokuma kuphela amagagasi eza kuwena mase kuma kuphela phinde iqale phansi eze kuwena kanjalo futhi ne-network ye-Wi-Fi ayenza njalo ayibuyeli emuva iya phambili iphinde iqale iphinde iya phambili iphinde iqala iphinde iye phambili iphinde iqala so engifuna ukubeka ukuthi ke leli lizwi malifika kuthina lifika kanjani unjani ulizwi ngoba kumele simchaze unjani ulizwi so ulizwi mayikhuluma ukukhuluma izwi lixoxele indaba ngabe isephushini xoxele indaba uxoxele ngenyanga nje sisibhabhakeni kuthiwa phumela enyanga ubuke inyanga ikanje inyanga leli lizwi awuliboni kodwa inyanga uyayibona futhi kwenye inkathi lixoxele nje izwi ulele lento elikhulumayo ungayiboni kwesinye isikhathi emini nje uyihambele uxoxelwe into uma uxoxelwa into sakheke isithombe sayo engqondweni yakho angathi ukhona uyayibona le lonto ke kubiywa ngokuthiwa yini umbono futhi nawo ohlukene kabili umbono oxoxelwa ngezwi into yakheke noma umbono kubuye kube nombono wokuthi uthathwe wena uma uthathwa wena emzimbeni wakho uba njengofileyo kanti usuthathiwe wayiswa la uyiswa khona emzimbeni wakho abantu bebekuzwa abanye bakuzwa ubanda ukhona abanye bakuzwa mhlawumbe kwesesikhathi ushisa umzimba wakho kodwa umoya wakho inhliziyo yakho ingashaya abanye bazwakala inhliziyo yabo ishaya kodwa ukulala kwakhe kumangaza ukuthi kwenzakala abanye bathi uqulekile ngoba uqula kuthiwa half dead akithi so la ngizama ukuthi ngimchazele kahle ukuze ngizokwazi ukuthi ngiqonde ngo-2016 bengaphosisi it was June if I'm not mistaken 2016 ngisebenza kwenye inkampani ekuthiwa i-CJA ngisebenza kwinkampani ekuthiwa EMS nangikhohlwa la nangikhohlwa kodwa ngizoyikhumbula ekuhambeni kwesikhathi so le nkampani ingithume isithume sihambe siye ePietermaritzburg masifika ePietermaritzburg ngangi-assistant umfana wabuthelizi so yena usebenza econtainer sesilungisa u-MTN and usebenza econtainer ungene phakathi econtainer mina ngirana amakhebula ngaphandle kwecontainer aye kwitower le nisonibona ye-network so kodwa ngoba kwabuye i-rooftop ayikhelo ye-building ayingekho itower kodwa kwakhona ama-poles abekwe ama-antenna ke i-antenna nje ufuna ukwazi ukuthi i-aerial mawuthiwa nje antenna sokhulunywa ngani aerial ingakho lelo gama le-antenna lisukela wena iqhwaga line-antenna so i-antenna ilona likwazi ukuthi izwe ngalo iqhwaga elocast lizwa ngani ngama-antenna so
nomuntu une-antenna, i-antenna yakhe umuntu iy'nywele, iy'nywele like i-aerial antenna, zikwazi ukuthi zihabule i-frequency esuke ikhona, i-hemisphere esuke ikhona, ukuzwa ngey'nywele zakho. Iy'nywele zakho ziyakutshela ukuthi hhayi kunomoya omubi, iy'nywele zakho ziyakutshela kwesinye isikhathi uma yiphuma unywele, you know ukuthi lala phuma. Kwesinye isikhathi uyihlalele uluzwe unywele lakho liphothana, ungazi ukuphothaniswa yini, just ukuphothana nje. Ungashaya unavalo uze umuntu njengami uthi hawu iy'nwele zami ngazizwa zaphothana, ngabe yini, yabo. So ungaqondi, ungatshelwa futhi nalokho, futhi nami ngigeze ngithi mina hayi kusokuwukuthi ngiqamba amanga, cha. So lapho ngifuna ukubeka ukuthi zonke izinto si-understand. So ngingaphandle kwentento, phandle kwe-container, nje ngi-isolate, ngihlala ngaphandle kwe-container, ngilindela le ndoda ukuthi isho ukuthi hamba uye ku-sector 2, uye ku-sector 3 ngoba lamapholo abathathu. Hamba uye ku-sector 2, hamba uye ku-sector 3, uyo-check-a mhlawumbe ilokhuzana ikhebula yakhona, ijampa yakhona ayikho tight, mhlawumbe ilusi. Hlalele lokho ngaphandle, bebe ngaphakathi. Ngesikhathi ngingaphandle ngifundiswe kakhulu, Chazi ngafundiswa ngalolu suku, Uma ngixoxelwa ngokufika kwedlozi kubantu. Kodwa uma ngixoxelwa siyakheka isithombe kumina. The more exoxa ulizwi, the more kwakheka isithombe kumina. Engathi ngiyababona abantu bayaphila nje, baphila ngesidala, abantu amabheshu, baphila isidala nje. Yonke into i-right, nezimvu zikabile, iy'komo ikabile, ney'mbuzi ikabile nje, konke ku-right impilo yabo. Yahle le ndoda, njengoba njalo lesi story sethu engixoxela saba sicishe sifane, ingakho ithi simila. Ngifuna ukuthi uma ngixoxa ngiqale ngaso noma sibonge ukuze uzokwazi ukuthi akusiso sona, noma kuyiso kodwa akusiso sona, ngoba lesi ngaxoxela ulizwi, lesangixoxela salwazi. So iyahle le ndoda, iyehlela emfuleni. Mayehlela emfuleni le ndoda iyogeza-ke. Mayifika emfuleni igeza, kuphume untomfishi. Untomfishi wenze isivumelwane naye. Uthi untomfishi noma kuthiwa uswele noma yini, ngizosika phezulu. So noma kuthiwa uswele noma yini, uma ufika kula emfuleni, ufika uphethe inkomo noma imbuzi, uzokwenzela umnikelo, igazi layo ufike ulihlabe lihambe nomfula. Ngiyokwenzela noma yini, kodwa leyo nto into yokubonga. So leli gazi ochithayo liwukubonga. So le ndoda icelele kwecelayo ngampela, futhi thatha imbuzi yayo yehle emfuleni, ihlabe imbuzi, ihambe namanzi. Ngathi ngiyabona impela ngiyahamba namanzi. Untomfishi bese yamnika lokho akunikeza bona. So njalo uma ephiwe into, ufika yobonga. Uma yoyibonga leyo nto, ufika ihlabe la igazi lihambe namanzi. Siyawuphosa umzimba emanzini, kodwa nje igazi kufanele lihambe kuqala phambili emanzini. Uma imbuzi yakhe, igazi lihambe namanzi, bese yayiphosa imbuzi yakhe kanjalo, bese yibuyela emuva. Njalo uphila leyo mpilo. Mese nje awuthi njalo kudeni, dini. Kodwa njalo uma ebona iy'nkomo zakhe zanda, eyicelile, uyaphinda futhi ahambe uyonquma kanjalo anikele. So umuntu nomuntu ngangayichaza futhi lapho ngathi umuntu by nature, imvelo yomuntu, yonke into ayenzayo ngabe iyamthuthukisa, ngabe imupha ukukhanya, ngabe imenza noma yini, kodwa ihambe ibe umthwalo kuyena, ngoba by nature umuntu udalelwe ukuba-ke adumise uNkulunkulu. Ingakho incwadi sesithathe ka-Isaya, I think it's Isaiah 42-43, verse 21, ethi laba abantu bami engizenzele bona abashumayele udumo labo. So umuntu wenzele ukushumayela udumo lukabani? LukaNkulunkulu. Wena wenzele lokho, kufanele ukwazi lokho, ukuthi uma uhleli uwodwa, uthi angabe Nkosi mina wangidalelani, cha, udalelwe into eyodwa wena, ukushumayela udumo likaNkulunkulu. Ngabe ila ukhona ubabaze amandla akhe, kungabe ulele udlize ngezwi lakho. So wena wakhelwa ukushumayela udumo lukaNkulunkulu. Ezihlahleni wena kumele ushumayele udumo lukaNkulunkulu. Kwabanye abantu wena kumele ushumayele udumo lukaNkulunkulu. Ey'tshalweni nasey'lwaneni ezizonke wena kumele ushumayele udumo lukaNkulunkulu, ngoba ey'lwaneni unjengoNkulunkulu kuzona. So the more wena uba right, the more iy'lwane zijabula, zinikeza udumo bani? uNkulunkulu ngawe. Nasey'ntandaneni uma uzabela abasweleyo,
le moba enikezwe udumo kuNkulunkulu ngawe. So wena umelele ukwakhelwa ukuba ushumayele yini udumo lukaNkulunkulu. Okay, siqhubekeni. So njalo-ke lo muntu ekwenza lokho ayidili njalo, kodwa mebona izinto ecela abantwana, thola abantwana, banda abantwana. So abantwana-ke mabanda abantwana usehamba efuleni, uyaphinda futhi uyahlaba, uhlaba imbuzi ihambe nomfula. So ayikho into ebingamenzeli yona uNtombifishi laba lo muntu lo, ayikho. Mayicela uyayithola, mayicela uyayithola. Ngalesa sikhathi-ke ingcebo kwakuyinkomo, ingcebo kwakuyimfuyo, ingcebo ukuba namadodakazi, ingcebo yokuba namadodana, kodwa especially amadodakazi iyona ayeyingcebo. Kwakuyizinto eziwu-3 ezaziyingcebo kuqala. Kwakuba yini? Inkomo, imbuzi inkomo, umhlaba, amadodakazi. Munamadodakazi wawubonakala njengomuntu orish kakhulu ngoba iy'nkomo njani uyayingenisa uyikhiphi. So kwakukanjalo. Mese-ke uphila impilo yokugwila ubonakala ngamakhosikazi, namakhosikazi amaningi. So ngaba namadodana-ke amaningi. Lo ndoda iyisigwili ngampela, inamakhosikazi amangaka, phila impilo yokugwila, kanjani namadodana amangaka. So ayiswele lutho. Nakhona ey'lwaneni kuphinde kubalwa ngamabhaca, iy'nkabi, othola iy'nkabi ey'ngaka, ney'nkunzi ey'ngaka, iy'thole ey'ngaka. Uyayibona lona? So sekubhekwa-ke impilo yakho iyadipha. Le ndoda yaba yindoda yayinkulu, yaba nkulu kakhulu esizweni sakhona, yankulu kakhulu. Noma ngantshelwanga lesizwe ukuthi kwakuyisiphi isizwe, kodwa indlela ababekhuluma ngayo ngangisizwa nje ukuthi kuyisizulu, nangendlela ababegqoke ngayo kwakuyisizulu. Angazi kungani uJehova wangivezela ohlangothini lwesiZulu, angazi. Kodwa uma sifunda phansi siyathola ukuthi idlozi was there kwasekuqaleni, lasekunabantu elaselivele simasosini. Idlozi lalikhona, kwase kunabantu elalibazuzile. Asambeni sekukulokuzana, asambeni sekuDeuteronomy, noma asiqaleni nje ku-Exodus 20 before siye Deuteronomy. Verse 1, Exodus 20, verse 1 nasehle nawo. Imiyalelo yishumi. uNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho wakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila." 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. 4. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, namfanekiso osezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni ngaphansi, nokusemanzini phansi komhlaba, nokusemanzini phansi komhlaba. Siyazi-ke okuphezulu ukuthi kwakukhonzwa ilanga nenyanga nezinkanyezi okuphezulu kusezulwini. Okusemhlabeni futhi nakhona okunye futhi engiyofundisa ngakho ngelinye ilanga, okuyindlondlo, bese kuba izingwe. Okuyithombe, ngabe isithombe somuntu, ngabe isithombe senkomo. Kodwa isikhathi esiningi abantu babekhonza izingwe, bekhonze futhi nezinyoka okusemhlabeni. Lokho okuyizithombe babekwenzela izinto osuma uyibuka nawe zikushaqise ezazenziwa khona. Abanye benza isithombe somuntu. So uma ubuyele emuva, ingakho 19 engasho ukuthi uJehova ku-Exodus 19 afunanga kube kukhuphukele nankomo entabeni, ngoba wayazi ukuthi bebebone le nkomo le bazokhonza yona, bebebone umuntu bazokhonza yena. So kwathiwa nje konke okusentabeni kumele kubulawe, uma kwakhala iy'cilongo kwanyukela entabeni. Sho kuthiwa yini kumele kubulawe. Kwabaleka ngisho naney'nyoni entabeni, asikho iy'nyoni esezakhona unless kube zaba khona iy'nyoni, abantu babezobona iy'nyoni indiza phezulu bethi, uNkulunkulu uyinyoni, bese bakha inyoni. So abanye-ke bakhonza zona-ke izinyoni, ama-phoenix kanjalo, le demon ekuthiwa i-phoenix. So asiqhubekeni ku-Exodus, sekuDeuteronomy 18. Ngoba ngifuna yonke into siyibeke ngendlela, yonke into siyibeke ngendlela.
ngibeke ngamasikomo indaba ukuthi ngichaze ukuthi angazi ungani uJehova angivezela kuyithina amaZulu ngoba uma ngithi kuyithina amaZulu ngisho ngokuhloba kodwa deep down siyazi thina abantu abafunda idla uNkulunkulu ukuthi ukuhloba kokuqala umuntu amhlobisa ngakho uNkulunkulu amhlobisa ngakho umuntu amhlobisa ngesikhumba. Ukuhloba kokuqala uNkulunkulu akuhlobisa ngakho umuntu amhlobisa ngesikhumba. Isikhumba yini? Isikhumba isiphuku. Ngihlezi ngisho ukuthi isiphuku isikhumba. Ngokuzaleka ngizaleke kubantu babekhona kakhulu amadlozi, so abanye bezangoma nezinyanga. So khona isikhumba abesihleshulwa enkukhwini, kuhlutshwe isikhumba senkukhu sihamba ney'mpaphe zaso, so sifakwe la ekhanda kuthiwa isiphuku sifake ekhanda. So yonke into eyisikhumba uma uyifaka emzimbeni wakho iyisiphuku. Isiphuku isikhumba. So kuyadependa ukuthi wena ubhinca ngani. Ukubhinca lokho. So ubhinca ngani? Ubhinca ukugqoka. Kufihla. Ubhinca nje uma kuthiwa nje ubhinca kufihla. Ufihla yini? Ufihla umzimba wakho. Ufihla yini? Ufihla izinqa ukuthi ufihla izinqa. Ufihla yini? Ufihla amabele. Ubhinca lokho. Ingakho esiZulwini kunesisho esithi-ke lento ivela kancane, izinqazivele abathi hey lento into eyinqazivele. So ikhuluma ngezinto ngendlela abantu babebhinca ngayo, babebhinca beyifihle izinqa zabo. Ingakho kuthiwa nje into engaveli inhloko izinqa zomuntu ngoba umuntu uma ebhincile uyayifihla ini izinqa zakhe. So sorry unicazela lokho ukuthi nje kuphela ngizifuna ukuthi sakheke sihambe ngomqondo owodwa. Singathi masithi mangithi mina ngoba labantu angibabona begcinile bebhincile ngithi mina amaZulu ngoba babekhuluma ulimi engiluzwayo. So uma kukhuluma ulimi lakamoya kumele khulunywe ulimi oluzwayo. Ngizophinda futhi ngifunde la kuDeuteronomy ukuthi uNkulunkulu usiyala kanjani thina. Yabona? So abanye abantu mhlawumbe bangakhuluma olunye ulimi uze besuke bakhuluma ngama-tongues. Ama-tongues angeke ngize ngibe deep kuwona kakhulu, ngikhulume ngawo kakhulu. Ngoba angiwaqondi, seriously angiwaqondi. Mhlawumbe basuke bekhuluma ngolimi lwasendulo, ancient tongues, angazi ulimi lwasezulwini. Kodwa pho uma ulimi lwasezulwini thina mesithatha siswe ezulwini noma siboniswa umbono, kungani uNkulunkulu akhulume ngolimi lethu? And lolu limi abantu abakhuluma ngalo lelo limi lama-tongues, kuyamangala ukuthi akukho noyedwa umprofethi okhuluma ngalo lelo limi. Ngikhuluma mina ngomprofethi ovela ezulwini. Akukho noyedwa okhuluma ngalo lelo limi. Futhi akukho ngisho nomprofethi oyedwa akwasichazele ngalo lelo limi. Lolu limi lukanjani? And biblically achaziwe. Ngoba kwaPaul ufika ahlaba ahlikize naye athi hayi uma umuntu ekhuluma ngalo limi kumele achaze ukuze abanye abantu bezothi amen. Okuyinto ke esididayo uma idida yena uPaul ngoba uPaul waba umpostoli wabezizwe and lento yenzeka kwabezizwe kuphela, kwabezizwe. Thina asiyazi. Thina nje ukholwa nje asiyazi. Uma ufuna iBhayibheli la ayikho endlini yokukholwa, ayikho. Hawu mhlawumbe ngoba phela niyavele nisizwe siwiki. Umuntu mayakhuluma into bathi uyagxeka. Angigxeki la. Ngisho mina iqiniso elibhaliwe lapha eBhayibhelini. Akukho noyedwa wasendlini yaka-Israyeli owayekhuluma lolo limi. Noyedwa. Ungalifunda iBhayibheli uliqede. Bese uyangichazela ukuthi-ke lokho wona mawuthi-ke kuwaNkulunkulu, muphi umntwana kaNkulunkulu onalesi sabelo? Owathiwa nje lesi isabelo somntwana kaNkulunkulu endlini yakwa-Israyeli. Ngoba indlu ya-Israyeli uJehova wayihlukanisela isizwe sakhe esingcwele. Wasifundisa ukudla ukuthi kumele sidle kanjani. Wasifundisa ukugqoka ukuthi kumele sigqoke kanjani. Noma sikhuluma kumele sikhulume kanjani. Noma izahlulelo zazo kumele sihlulelwe kanjani. Ngabe kukhona igift eyayizodlula labo bantu kube khona ngalena ingaqalanga kubona? Cha. Ayikho. Bayo ngizodlula nje futhi ngaze ngihambe kakhulu.
Sibonge nje isizwe lesizisakhayo lapha kwaMphumulo. Iphupho la wonke umuntu okholwayo lela lokuphila leya mpilo kanje. So nibakhulekele labazalwane labaya bakhulekele akululanga. Sizoke ngisho nanomlando wayo leya ndoda ukuthi iyaphucwa ngisho iy'ngane zayo 2011 ngenxa yokuba sesey'gabeni zokufunda engafuni ukuthi siye esikoleni. Ayilulanga. Ngiyanicela nje bazalwane ukuba uthola ithuba ubakhulekele laba bantu, babaluleke kakhulu laba bantu ngoba ukukrasha kwabo ukudelela kwenkolo. Ngiyakhumbula nabanye ababevelile, I think it's 2017 if I'm not mistaken, 15 or 17, 17 kwakuvele kuthiwa i-Seven Angel Church yayise Eastern Cape. Ngangijabule kakhulu, structure sabo ngangisithanda. Sasiyakhulapsa kakhulu. So ngisho into eyodwa ngithi mina uma uzowenza isizwe singcwele kumele iBhayibheli libe umcamelo wakho. Ungalifundi kodwa uliphile futhi kanjalo and wahlulele abantu kanjalo. Lapha ngibonile nje kade ngibuka nje ngize ngakhala ngibuye ey'tabeni ney'nkosi yazi. Lapha ngibone izinto eziningi, lapha ngibone iy'lwane engahlambulukile, ngibona ukuthi badla onogwaja, ngabona ukuthi badla iy'ngulube ngafisa athi inkosi wathi ungangenelela kulabo bantu. Kodwa ngaphinda futhi ngafundiswa enye into ukuthi ukudla njalo uma kuyisikasi, baningi abantu, ukudla uma kuyisikasi abantu badla ngisho nazinto ey'ngekho right. Ukudla nje uma kuba isikasi fanele wazi ukudla uma kuba isikasi abantu badla nezinto ezingekho right. And futhi wazi into eyodwa ukuthi uNkulunkulu onomusa. Ngiyazi ngelinye ilanga abanye bazobona ividiyo, phela siyafunda, khona abanye bafundela ukulo, khona abafundela abanye ukuphikisa, abanye bakufundela okunye. Omunye uzobona onogwaja njengoba ngibabonile njengami, abona ingulube njengamathi asisizwe singcwele lesi. Akhohlwe into eyodwa ukuthi kwasekuqaleni umuntu wayengayidli inyama, kodwa uNowa ngenxa yokuba kwayakha isizwe singcwele wathi uma sezophuma emkhunjini uNkulunkulu wamtshela ukuthi fanele udle inyama. Uqala lapha nje, uShapsanani ngofunda kaGenesise ukuthi yaqala lapha inyama ukuthi fanele adle inyama. Kahle besingadlani thina ney'lwane besingadlani. Eseyidlile-ke inyama aphindanga abuyele emuva, baqhubeka bayidla inyama. So kubalulekile-ke lokho ukuthi si-understand izinto. Angisho ukuthi lokho abakwenzayo ku-right ukudlala izinto la, angazi. So nje ngiyajust ukuthi ngi-highlight-e konke and nibacelele enkosini ukuthi bahambe ngomthetho kaNkulunkulu konke. Ngoba ngiyazi kanje kumnandi vele nihlangene kusuke kuyindumiso nihleli. Impilo mesiyayi ngokuba tough, inyama yaqala ikicksade manje ivuke uqowini ifuna ukwayo. So kubalulekile ukuthi yonke into oyenzayo uyenze ngomthetho kaJehova. Umthetho kaJehova uwo ubulala inyama. Ngiyabatshela abazalwane noma umthetho kaJehova uwo ubulala inyama ngoba uyakutshela ukuthi uma wenza into ukuthi uzofa. So inyama iyakuthanda ukuphila kodwa futhi kumnandi akuthanda. Kodwa mizohlezi itshela ukuthi uma wenza ukuthi uzofa iyakusaba, ayikwenzi lokho ngoba akekho umuntu ongakuthanda ukuphila. Kufana nabantu abaphuza utshwala. Uma kuthiwa abantu baphuza utshwala bahlale njalo betshela ukuthi utshwala buyabulala, bengahleke, bengabi ijoke, bunga-advertise okuyinto emnandi. Batshelwe nje ukuthi wena uyayibulala, mubhema uyayibulala. Kodwa ngoba kuyijoke abakunaki. Uma kuvezwa nje yabo nje ilokho i-advert yakwayo isiyavalwa manje, ayisadlali kuma-TV, kodwa yatshwala iyadlala. Efuze wena iyatshwala iyavalwa. And utshwala uma luvela ukuvela kubekwa kuma-island endaweni ezinhle angathi kuhle lokho abakwenzayo. So abanye abantu bese beyahalela utshwala, bese beyaphuza utshwala. Ngoba nawo ugwayi noma kune-sticker esikhona esithi uyabulala, bawubhema kunjalo. Kodwa uma kuthiwa njalo bahlezi batshela abantu ukuthi ugwayi uyabulala ngabe bawuyeka. Kube khona lawo maphiyankani, futhi lawo maphiyankani bese yafa. Ngoba uma utshelwa njalo ngento uqhubeka uyenza, isala kutshela sibona ngomopho-ke akujiki lapho. Sibuyele endabeni. Verse 9, Deuteronomy 18 verse 9. Xa usufika ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalelozwe. Uma umuntu onjengami noma omodern mina ohlala ihluphe ngolwazi, udide ukuthi sizifikile eSouth Africa noma sisendaweni efanele sibe kuyona.
Sizifikile eSouth Africa noma sendaweni ekumele sibe kuyona. Kodwa uma sizifike ngizophinda ngivume. Futhi uma sisendaweni efanele ukuba sibe kuyona, kushuthi sizifike. Uma sazalela lapha, angikhulumi ngokuzalwa kwami. Uma sazalwa lapha, okusho sabunjelwa lapha, sihlele endaweni e-right futhi. Angiphindi. Uma safika lapha ngofuduka, sisendaweni e-right. Uma futhi sabunjelwa lapha, ideni kuyilapha kwi-South Africa, sisendaweni e-right. Kodwa kuwo konke esiye sikubheke, sibuka ama-natural resources akhona, sibuka amagolide, sibuka amadayimani, sibuka yonke into, ngoba yonke into sina siyibuka ngemvelo, efakazela isekela iBhayibheli. Sasho ukuthi leli bandla sina sisekelwe izinto ezimbili. iBhayibheli sisekela ngemvelo. Njalo iBhayibheli sisekela ngani? Ngemvelo. So sibuke sihlale phansi sihlaziye, sihleli nje nabanye abahlobo bami, nabanye bekwezinye izizwe, nabanye abantu abayihluphayo ngokucabanga nangokujula komqondo. Sibuke sithi hayi, kungabe i-Eden iCongo? i-Eden ikulamazwe ase-Central Africa ala ngenhla ko-Africa, esingasho ukuthi ikona. Siphinde futhi sibuyise ukuthi-ke uma kuyikona kusho ukuthi South Africa iKenani. Uma sithi South Africa futhi iKenana, sikushiso yini lokho? Kukhona omunye umlungu engangambona evale kwenye ishow kwi-Traveling Channel ku-DStv lapha leya channel ubani 179, I think it's 179 or 150, 179 or 100. Bathi bayisho ngey'namba bathi i-175, channel 175. I think it's channel 175 or channel 179 lapho. Lo mlungu-ke uza la eSouth Africa uthi angikholwanga lento ayikhulunywa ngeSouth Africa, uqala nje lapha athi angikholwanga. Lo mlungu-ke umhlaba nje usehambe kakhulu. Uthi angikholwanga, kuphuma amakhanda awu-9 impela atholakala eJohannesburg. Usho lo mlungu ucabanga use-England bengapholisisi bengekho e-Australia. Uthi atholakale eSouth Africa eJohannesburg komunye umgede lamakhanda awu-9. Namakhanda amanani amaskali. Lamakhanda awu-9 kuyabonakala makuhlolakala ukuthi abantu abangamazimzim, ama-Nephilims. Noma ungabeka ukuthi-ke ama-Anunnaki. Ngampela uthi ngifuna ukubona ukuthi-ke laba wathola khona bathola kanjani. Ngampela watravela wafika le eJohannesburg, bawathola amakhanda, babona uthola amakhanda bemela, elinye belimele kanje, elinye belimele kanje, kanje. Ngapha zildi ngaqala futhi ngashaya futhi ngadla amathambo engqondo. Kungabe zonke lezi inganekwane isalukwazi indaba ezengixoxela zona, isalukwazi zami ukhulu wami sethi isalukwazi ezomshado. Makumani. Ukhulu wami engixoxela zona zonke engitshela ngendaba amazimzim, ukuthi amazimzim ayehlala eShenatondlambili. And ukhulu wami wayengapha eMkhomazi. uMkhomazi neTranscorp into ekude kakhulu. Ngoba iTranscorp ingapha ingapha uma udlula ngawo ingapha ngoGandla. iTranscorp ngapha ngoGandla. Suthi inkali senkali idolobheni lasenkali iTranscorp lana. Kunetshe lapho kuthiwa iNtshonalanga. Ngaze ngabuyela umqondo wami sengikhulile sengiyohlala kithi eGagamagwaza lapha enkandla. Sengibona leli Tshonalanga. Ngathi mina nali leli Tshonalanga noma silibuka bese enkandla la sibukela le kukhona kwesamagwaza noma kwesakhanya. Ulibukela kwesakhanya noma seluphakama. Ulibukela le uyalibona lela tshele linjengekhanda intaba njengekhanda lomuntu ulibona lapha la suthi Transcorp. Ngase uKophi kumele ikhanda Transcorp uthi isibhunu lithi intaba enjengekhanda phela ngicabanga ngoba ukuthi Tafelkop sokhulunywa ngendaba
nakhona kusuke kusuqanjwe ngetshe leyo ntaba leyo ntaba leStethoskop lapha iStethoskop elakanyuswa nayo kanjalo kubuka kanjalo. So ngicabanga ukuthi kanjalo ukuthi Sibonda ngisazi kahle kodwa kulapho impela nje kuthiwa nje wafaka ukopha ngiyazi ukuthi ikhanda lelo. Okay, so la mengilithola beveza la uthola amakhanda awu-9 lana siyathola ukuthi ngiyaphinda futhi ngiyabaphazamisa. Really lezi zinto ukhulu ayengixoxela ngazo ngixoxela ngendaba zelokhuzana zamazimzimba ukuthi aye-exista. Lo million years ago awukho lo million years ago. So umiliyoni ngangayichaza ngathi mina uma kukhulunywa ngezinto kuthiwa lezi zinto sezihlale about million years ago, zazikhona million years ago. Kuyazi kwenzelani? Kwenzela ukuthi wena uvela ucabanga ukuthi ngingatrace ngize ngifike ku-million. Hey, there's no million years ago la. There's no million years ago. Mucabanga ikhanda ngase kuhlale iminyaka eyimillion ngeke laphenduka upawuda laphela indaba yalo. Hayi, come on. Awukwazi ukuhlala isikhathi esingako. Kodwa-ke ngoba-ke si-programmed sakhiwo sesibona ukuthi kanjani. So sixoxelwa ngisho ngamazimzimba ukuthi ayehlala entshonini nantojambili. Kunabantu ababebalekela amazimzimba bahlala entojambili. Lokhu ayexoxela khona thina ukhulu wethu yinto engihambela ekholweni engayifunda. Biblical ngiyakwazi ukuyisekonda, historical ngiyakwazi ukuyisekela futhi. Kwakuka nje. Biblically uma ufunda incwadi ngeBhayibheli leli ngoTanjilo's book leBhayibheli leli uma ufunda incwadi kaGenesis 6 uyakuthola lokho. Uma uphinda futhi uya kwiLost book ufunda kwiBook of Joshua, ufunde incwadi kaEnoch, uyayithola ukuthi lezi zinto lamanefilimi amazimzimba aqala adla abantu babesebalekela wona namazimzimba. Ekubuyisela endaweni lesixoxela ukhulu ukuthi babebaleka abantu behlale emgedeni. Uthi-ke umama wayephuma yahamba ucasha noma ofuna lokho ufuna ukuthi aneze ingane mefika lapha etsheni elikhulu lanomgede akhulume athi ngivulele itsheni laNtojambili ngivulele ngingene bese yaphusha ingane bese yangena ngaphakathi. Kwakuyikhoda kwawazi ukuthi babengane ngane. So izimzimba njalo lifuna ukudla lengane lihlale njalo lilalela ukuthi mama wenza njani. Lifike lapha lithi itshe laNtojambili vuleke ngingene lingavuleki itshe laNtojambili. Wase yabona ukuthi kumele ashintshe izwi lakhe ukuze azokwazi. Yes, ungakwazi inganekwane. Yonke into ngisho nento yama-reptilian mina indaba yama-reptilian leyo ukuthi kwakukhona abantu ababeyimbulu ababe ama-alligator ababeyimbulu ababe uxamo umuntu oyiqamo umuntu oyisindikisho umuntu yinto leyo engangixoxelwa mina ukhulu and futhi uma uya historical uyayithola kodwa abanye-ke ngoba-ke abafuni ukufunda bahlale njalo umuntu bekuthiwa ayikho leyo ukhulu ndaba ama-alien ayikho leyo. Abahlala nabantu sabashaya sabagxosha bayasibalekela. Fanele ukwazi lokho. And futhi ngiyakuthanda ukuthi ngi-emphasize la. Siyophinda futhi ayobuya ngoba azobuya vele. Kodwa ayazi ukuthi ahlala among us sizowabulala. Ayazi nje lokho. And si-superior nje la. Kahle nje emhlabeni makhulunywa ngomuntu usuperior, ufar. Ayikho into engafika esigabeni somuntu la emhlabeni. Ungabe ukhuluma ngenkanyamba, ungabe ukhuluma ngoLeviathan, ungabe ukhuluma ngani, ayikho into engafika esigabeni somuntu. Umuntu usuperior and ubusa yedwa. Uye kuphela vela ethatha amandla akhe wanikeza imimoya yakhe. Njengoba sikhuluma manje ngoNdlovukazi nje. Ithina amandla ethu esiwanikeze imimoya. Hayi ukuthi umuntu akahlula ukubulala uNdlovukazi. uNdlovukazi wonke ngale ndoda la uyiphithisa ngesakhile, uyiphithisa ngempela ngesakhile. La ngingakhulumi nje into ekude. La ngo-99 abasebehlamiphile bakwazi ngabahlamvu dlamini bayakwazi lona. Ngo-99 umlungu India lalahamba layodoba laphayana ladoba ngenyama lapha emngeni lapha ngaseduzane beach beach on the beach bakhipha umntomfishi lawo. Wathi ukukhiphile umntomfishi lo wabaleka washiya kanjani umntomfishi wafa ungakwazi ungena emanzini. Besikhathi ufa lapha kwathiwa azile sonke sileni sifaka uplastic la ehlakaleni. Uma ucabanza ngidlala ngawo ngoba phela abantu abamathi yabazi lutho.
Google It uzoyithola neshopo ngeke ukuthi ayikho Google ngoba phela uGoogle ufakwa yonke into. Google uzoyithola. Ngiyakhumbula ilanga nanoma ilanga esonto lalivezile isithombe siphumile kuphume umawayo le mayimedi la. Uphume ehlele etsheni ethi abantu abazile ngokufaka uplastic la bengafaka uplastic la bazofa abantu. Unyaka ka-99 kwawunyanja wawuthusa kakhulu kuzathi masiziya ku-2000 sasazi ngo-2000 ukuthi vele sobhubha ngoba u-99 wawuqala uzivezela izinto ezasimangaza. So bazalwane lokho engifuna ukusho akusikho inganekwane. So lokhu ngikufundisa iyini why ngifundisa ngalokho ukuthi abantu abaningi babuzana Poppy Ntomfishi wajabula. Ngizoba nenhlanhla Poppy Ntomfishi. Ngizoba nenhlanhla enza isivumelwano naye. Engazi ukuthi wenzani. Engazi ukuthi unjani wenzani. So asiqhubekeni. Verse 9. Nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyikufunda ukwenza izinengiso zalelo zwe. So ukuthi masingabantwana bakwa-Israyeli sesifikile la eKhenani. Shuthi abantu esibafica la bafika benza lezi zinto lezi. Okay, 10. Makungavunywana kuwena umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni. Uma sokufika esigabeni sokuthomba sokuthi lo mntwana useyathomba. Iy'ntatha bejampisa iy'ngane emlilweni. Iy'ntatha egcobe amabovu zijampiswe emlilweni. Iy'ntatha. uJehova thina akakufuni lokho kuthina. Akufuni. Noma umbhuli lento bayenza ngani ngombhuli. Kufanele wazi yonke lento emikhuba bazoyenza ngani ngombhuli. Ngizokwazi ukuthi ngichaze bese ngiqeda leli verse. Noma wohlola imihlolo noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza isiphotho noma wobhula emadlozini noma umthakathi noma umlozikazana. Ukazana ukunikeza ukuthi intombazane le iyenza lezi zinto lezi. Ukazana nje owazi ukuthi intombazane esuke yenza la. Umuntu kazana wazi ukuthi kusokujobelele sento eyancane. Isikhathi esiningi sifaka ukazana ufaka intombazane. Nkosazana. Umalokazana. Kazana nje, kazana. Ningixolele ngesiZulu sami mina. Ngiyangithanda amanye amagama ukuthi ngiwanambithe. Mengiwakhuluma ngiwanambithe. Ingakho kwesinye isikhathi mesifunda iBhayibheli sibone sigejane ngamazwi ngithi ngike kusho kunye. Ngisho okunye ngathi kusho okunye. Kodwa-ke siyabonga ngoba nawe usuke uyifundela. Kodwa ngiyangithanda ukuthi uphinde futhi ngisiqondise isiZulu sakhona. Ngoba abahlaziyi bethu ababesasiletha bethu babuye babhale esinye isiZulu nje. Esingakaze sa-exista manje. Esiyisomusho. Okay-ke. Lana-ke le ndoda sibuyelele endabeni yami. Lana-ke le ndoda ilike iyenza lento. Thola inkomo amadodakazi yenza lento. Thola ukuthi iyenza lento. So kwahamba kwakhona khona isikhathi sokuthi khona manje angasathandi ukwenza lento. Akasathandi ukuyenza lento. Ngoba ayikho ngaphakathi. Asathandi ukuyenza lento. La emhlabeni ayikho into eyanelisa umuntu. La emhlabeni ayikho into eyanelisa umuntu. Ayikho into eyanelisa umuntu. Ngabe ufunda uzufe. Ngabe uthanda abantu besifazane uzofa futhi. Ngabe utshwala uzofa. Ngabe ayikho into ekwazi ukuthi inelise umuntu. More and more until uzofika isikhathi sokufa. Mase sifika futhi isikhathi sokufa asifiki kuwena ungabonanga ukuthi lokho kade ubukwenza bekuyizeleze nje. Bekufuna umoya nokuphakama kuphela. Njalo abantu abayikhanda kakhulu wonke umuntu usifika leso sigaba fika abaqonda ukuthi lokho ngenza kuyizeleze nje nokufuna umoya nephakama kuphela. So le ndoda-ke ibise igwema into eyodwa ukuthi ingeke yatholana noNtomfishi ukuthi ingayifuleni. Uzingeke itholana noNtomfishi ukuze kufanele ingayifuleni. Njengoba le ndoda isinkulu kangaka nabangani bayo bayibuza owenza ngani wasebatshela hey ngiyemfuleni kanje kufike ngenze kanje. Ngiyemfuleni kanje ngenze kanje. So abanye abantu baze bawukhela lena ngoba bayenza lento. So abantu base beqala ke manje abantu sebeyakhala ukuthi indaba ezokuyemfuleni nankukuthi.
So manje ngoba esegwema ukuya emfuleni lendoda, isivumelwano nemimoya ke asipheli. Isivumelwano nemimoya asipheli. So lo moya usuyafuna manje into ofisho lo. Usuyafuna ukuthi ke uzomthola kanjani lendoda. Ufuna indlela yokuba umthole lendoda. Khumbula ukuthi abantu ekuqaleni babekhonza uJehova nalabo ababekhonza uJehova babenyukela entabeni bakhonza uJehova. Njalo benyukela entabeni bakhonza uJehova. Babuye banikele entabeni bakhonza uJehova. Manje sebethwistwa yilo. Lokho bayathwista ubanikeza yonke into. Banikeza yonke into bayijabulela. Kodwa manje bayabona ukuthi lento le hayi ngeke. Ngoba okokuqala khona into uJehova ayenza enkulu ebazalwane, inkulu kakhulu leyo. IkuGenesis 9. Lesikhathi ebeka ukuphila komuntu esilwaneni, into enkulu leyo. And wabeka uthando lomuntu nesilwane, into enkulu leyo. So angisho ukuthi mawubona umlungu owebala ethanda inja ngaphezulu komuntu ukuthi lokho ku right, akukho right. Kodwa isilwane kubekwe kuthina enhlizweni ethi isilwane ukuthi singasenzi noma kanjani. Ingakho kungekho umuntu oneyinkomo omthola edla inkomo njalo. Uwabona umuntu oneyinkomo edla inkomo njalo? Cha. Awukwazi umbona umuntu onezimbuzi edla imbuzi njalo? Cha. Muyibuza ukuthi why? Nazo ziningi. Kodwa akayenzi lona. Ilolu uthando lenziwa phakathi kwesinane nelwane. Ukuthi isilwane singasi-abuse at the same time ilwane sitreat kahle uthando. So lolo thando liyavuka ke manje. Liyavuka. Cabanga uhlaba imbuzi eyodwa yena. Ehlabela imbuzi ezo-20 lo muntu lelo lo moya omnikeza wona. Because lo moya uyakwazi ukusupply yonke into. Awufana nikwazi lo moya lo umuntu ofish uyiphethe dominion intshele la emhlabeni. Iphethe dominion kakhulu. Angiphuze ngidlale ngani la ngikhohlise ngikhohlisa nana. Uyiphethe. Kodwa manje isiphetho sakho sokubufa. Uyiphethe dominion. Amabhenki arana wona Ntomfishi. Wanwazi nje. Imisebenzi ephakeme irana wona Ntomfishi. Amabandla amaningi amakhulu arana wona Ntomfishi. Kube yini futhi erana Ntomfishi. Igolide azuphethe igolide because imali yakwazi ukuthi akunikeza yona. Ufuna imali Ntomfishi akwazi ukukunikeza yona same time nje. Akaliye actually bayahamba engene emanzini. Siningi itori ngizazi kanjalo. Hambe emanzini angena kuye lesakala imali kufika kunikeza yona imali. Ingcebo lifetime akunikeza yona. Uma ufuna ukuba bafuna ukubhula njengomunye owayehambile waye eNigeria, wabuye eNigeria waseyiswa eCongo bengaphosisi. Wayese eCongo wathi yena ufuna umfundisi, wathi yena ufuna uprofeta. Manje uprofeta wathi ake sambe seyolanda ebusuku, wahamba wayolanda ebusuku, wayohlaba ulwandle. Wahlaba ngicatha imbuzi, kwasi liyaphuma kuNtomfishi, wathi akalale naye ukuze azoba nespirit soprofeta. Walala noNtomfishi. Echazi kuyadlalwa la, akudlala la. Umoya kaNkulunkulu ke ulizwe ithina osifundisayo zonke lezi zinto. Ningahamba le ndlela. Ningahamba le ndlela. And ukuba uNkulunkulu wafika kuqala kumina ngingafika idlozi kumina kuqala. Ngangizomsheba uNkulunkulu nedlozi. Ukuba wafika kuqala ngangizomsheba uNkulunkulu nedlozi. Ngoba okokuqala mina angifuni dlala ngayo. Inkolo yamadlozi bengidefenda ngale ndlela. Bengidefenda ngaxoxa la nje esikoleni bakhona nama debate ezinto zamadlozi kwakulandwa mina. Ngangidefenda ngale ndlela. Ufuna wenza sure uma ngidefend ukuthi i-debate yakho khona esekuyona ngiyayiwina sonke isikhathi. So asiqhubekeni ngizama ukuchazela la. So sebegema ukuya manje, sebegema ukuya emfuleni. So ngoba begema ukuya emfuleni, obaba emfuleni phela fana bakhamani, awesifazana. Okusho ukuthi indoda la isigeze endlini. Lo owesifazana bahamba emfuleni. Bebe emfuleni uwabambe lo moya. Ayimani umoya wobudlova. Kuzochaza ngokuchaza igama lesidlova, ukuchaza igama lesidlova. So uma ungena lo moya useyahayiza. So umoya wezipoliyana, amanye bazipoliyana, amanye bazifufunyana. Kudinga ukuthi babeya ngokwahlukana kwabo. Abanye bathi uvuke yini le zinto lezi ipoliyana. Nakho ngikhohle umuntu ohayiza kami kuthiwa uvuke yini. Ngihleli nabantu abangasibona ngazo. Ukwehayiza umuntu ahayiza emzini nomuntu amiyeke ukuthi azobona abantu singakwazi ukusakaza. Miyeke ukuthi umshayeke ngomuthi ukuthi azogana la. Khona lo munye uthiwa uvuke yini lezi zinto.
izizwe. Yes, izizwe. Ngiyabonga. Nkosi kubusise izizwe. Hayize afika ngene ekhaya la, wini kuphume abona ke kuqala ke mfana uyazi. Uqala ububi nobungozi bakumanya ngasililo. Ububi nobungozi babuya sililo. Kuqala ngoba bengekho amaredo, bengekho sound noise pollution kakhulu. Ngoba bengekho amabhanoyi kanjalo noise pollution bingekho. Uma umuntu nje nothiwa uhayiza like ikilometer uyamusa, 2 kilometers uyamusa unanele imihosha ehayiza nje. So baphume abantu ezolo umuntu ohayizayo, esifazane ehayizayo egcekeni, besuke emfuleni ezongena egcekeni, baphuma abantu bagasele khona. Mawufika ke lo moya lo usubambe owesifazane ngoba isangoma sokuqala saba umuntu wesifazane. Ingakho futhi omunye uma ehlaniphile kule nkulumo uzohleka oyisula ahleka athi ayikho leyo, kodwa oshayiwe ekhanda njengesipikili uzobona ukuthi kungani abantu besifazane kuyibona abangaka abayizangoma. You will understand. Ngokuqala umoya womngoma usebenza ukuthi uyigwala kangakanani ukuthi strong kangakanani. Uyigwala kangakanani ukuthi strong kangakanani. Uma ungasatshiswa ngokufa dlamini, ukusaba ukufa, umoya womngoma uzokwazi ukuthi wenze noma yini kuwena. Kodwa uma usatshiswa ngokufa, ungakusabi ukufa njengendoda. Indoda ayisabi ukufa. Kusabe hlobo ukufa. Ingakho ngisho mangenzakalani, ezakaleni. Bekuthiwa indoda afanele ivume idlozi, bengagcingana nezimoto, kulimale ingane egcekeni, imingayifuni. Kwayona ngwenzeka noma yini kuyona, imingafuni ayifuni. Kanti la kuswa phapha kabili kathathe enganeni avume. Because umuntu wesifazane by nature nje weak. By nature. Angiphathwa on a spiritual level. Too much. Ingakho nasemabandeni abantu abaningi bayawazi abantu abesifazane akakhweshini umuntu owesifazane kakhulu. Akakhweshini nje. Mewathi nje akakhweshini. Akayiniki isikhathi sokurezina. Kwezinye izinto ungabona rezina kwezinye izinto urezina ngezinto ehlangana ne-education nanga. Abona kuba education izinto zokufunda ke but too much ke lapha. Ngahlezi ubuze top 5 noma top 10 uzobona abantu bazobe bebaningi lapha abantu besifazane. So kuthina ukuthi utshele ukuthi ithi uvela umbuzo ukuthi wena uzokuthi angithi wena usho ngani uthi usukapho lo bese thiwa uhlaniphile hamba yayibona hamba kwelinye grade. So ngifuna ukubeka lapho isibonelo. So uma sehayiza ke lo hayiza kubiza abantu bafika abantu abanye babenze isililo bafika abantu kwenze njani lo moya usuyakhuluma ke manje usukhuluma ngabantu wesifazane ngoba ukwazi ukungena emzini wendoda ufanele ungenele nje. So ufanele ube khona umuntu azongena ngaye. So uma usungene ngawe usukhona hlize umuntu akhulume wena wenza isivumelwano kanje konke ocelayo uyakuthola manje usuyangibalekela ngoba sekwenzeka kanje. Inkinga ke le baqala amakhala abantu thi lo moya umoya ongemuhle. Uyabona ukuthi unobudlova kanjani? Uyabona izingane zethu ukuthi uzibamba ngedlozana kubamba umuntu rough. Yowazi ngedlozana mabedlozana noma nesakahla kubamba umuntu rough. Yazo nje ngamagama akhona ukuthi rough kanjani. So idlozana othiwa lo umoya wobudlova lo ungena ngobudlova ubambana ngesidlozana, udlozana ubamba umuntu rough kakhulu. So uma kuthiwa nje umoya wedlozi wazi ukuthi umoya onobudlova, umoya ononya kakhulu. So base benyuela entabeni kabantu babuyela kuJehova bakhala kuJehova, uJehova wabasiza lo moya lo. So lo moya ukhona vele. Manje abantu bayawujabulela, bayathanda ukuya entabeni, bawonikela lapha benikelele izidlodlo so besifunde futhi ngazo. Abanye behambe boye entabeni bolanda umoya wamani wey'ngonyama bebuye nawo lo moya bawuthokozela abazi isiphetho sawo senjalo. Abanye futhi emfuleni uyabona nabo emfuleni empophomeni bafike bayohlaba benza the same thing engitshela yona. Bafike behlabe izinkukhu lapha igazi lihambe namanzi bese bayayithatha izinkukhu bayozidla ukuthi bazidle ukuthi bazosisela nabo bazosela lapha. Kodwa into ebalekile kule mimoya lona igazi licovenant, igazi lesivumelwano, ayikho into edlula igazi.
ayikho into edlula igazi. Njengegazi likaJesu ayikho into edlula igazi likaJesu. Like it or not, ayikho into edlula igazi likaJesu. So bantwana bakholwa, uma sizifaka kulezi zinto lezi, asazi sifakile. Uyabona wakade ngikhuluma ngazo nje, akukho la engifake khona umuntu abangasekho la. Ngibhekele nje macaca. So angeke ngiqhubeke ukuze uzokwazi ukuthi u-understand, ngoba ngithena ukukhonza amadlozi nokuqala kobungoma. So ukukhonza kwamadlozi nokuqala kobungoma. Kufika kwedlozi nokuqala kobungoma. Sengikufundisile ukufika kwedlozi nokuqala kobungoma. So manje-ke usuyabuka lo moya ukuthi hayi labantu laba bayangilahla ngempela. And ngoba bengilahla labantu angikwazi ukungena emizini yabo ngoba manje sebeyibiyela ngabantu bebiyela uNkulunkulu. Sebebiyela uNkulunkulu futhi abasenandaba nami. Noya emfuleni uya emfuleni uyokha amanzi and futhi ubuye emfuleni ngoJehova nje. uJehova kahle kahle usebabiyele ngisho nangengilosi yamanzi isimxoshile lo moya because ingilosi yamanzi ixosha le mimoya. Ngoba iyasibamba nje emfuleni. Kodwa ingilosi yamanzi iyaxosha lona. Ngangavezela ngombono, sorry uyifaka indaba yami ibe ngangavezela ngombono ngavezela la kaNgcolusi. Bese nomkhuba ke ukuthi omuhle kodwa. Bese nomkhuba njalo ukuthi masiye entabeni. Sifike entabeni, siqala entabeni njalo makuyisabatha siqala entabeni njalo ntambama siqala entabeni sifike ngayizona ngoLwesihlanu silala entabeni sivuke ekuseni semfuleni sogeza sisole emfuleni ogeza sibuye entabeni sihlale sibuye entabeni ngesonto. So sesamoLwesihlanu isabatha esimanzini sogeza sibuye sokhonza uNkulunkulu. Phinde silale bese kuba ngakusasa ekuseni siphinde semfuleni siyogeza bese siyagoduka sisemakhaya. So kulokho esasikwenza uJehova wangibonisa ngomoya. Ungibonisa yona futhi mameli. Uthi bothi kwenzakalani. Masifika thina befika izangoma nani iyeza nemameli. Bahlaba inkukhu because la sasekhona sina awuhlezi ufica igazi lenkukhu nanempaphe namashumi mebefika bona bayibiza bahlabe lapho bafaka amanzi. Ngihamba uye emfuleni uzoyibona lento engisho kodwa ngeke uzoyibone ngoba phela awunaliso lakamoya kodwa uzoyibona inkukhu nempaphe nemagazi. So bafike benza lokho abakwenzayo easy mamedi. Bakhulume nayo ngendlela bakhuluma nayo ngayo kodwa basobe ngayiboni ngoba isangoma ngitshela angifuni indlela ngayo futhi mhlawumbe uzobona ngathi mhlawumbe ngikhuluma into enkulu noma ezinto ngesangoma. Isangoma sazilusa nje. Asazi. Kudinga ukuba sihambe kakhulu kule nkolo yaso kuma. And mesahamba kakhulu kule nkolo yaso sibe ubusathane ngokuphelele. Sibese sazi ukuthi mina ngiyiluminati mase siyiluminati. Mina ngisayisanist mina ngiyathakatha. Uma sirealize ukuthi ngifaka kwinto enje kanti masisanje manje la sethi mesibhuliza ushaya isibona uthi uyavuma abantu bakini base ushaya isibona asikakazi lutho ngoba nje uma uyibuza noma ingane ngeke sikuphendule. Mina ayikho nje nanento eyodwa mina umama wami engangimbuza yona engiphendula nana yodwa nje ehlangana nomngoma bakhe nespirit nana yodwa. Kodwa engiyikhumbulayo ayisho ayiwayethi nami ngizwa izwi likhuluma ngathi bengichazela ngolizwi ukuthi ngibuza ngimtshela ukuthi lokho ngikwazi kanjani ngitshele ulizwa nje esinaye ke uzwa izwi elikhulumayo bese eyenza yabo. So yilokho okwakusimila owayeke akukhuluma. Okunye nje umuntu angikhuluma ngomuntu kanjani noma mama ngihlala naye kakhulu nje. Cabanga futhi ezingane zakhe nezewudadewabo ayikho ingane ayihlala nami kakhulu njengayo. Abanye bazitshela ukuthi ngispoiled nana cha awukuthi umama wayemfundisa into eyodwa ukuthi mina awuqamba mama kumina uyabuza. So ngangibuza ngihlale nje nayo ngihlale kumdrilla kuphela. Mhlawumbe into sesiyibanga nje sesibanga ukudlala wrestling ke noma ibhola konza hleze kahle udlala ibhola yabo nje sesikhala wrestling wayikhonzile emshaya kahle bese sabuya nje mshaye hey boy. So kodwa izinto mase simbuza ngabo nje ngangambuza icula bebecula singawuke letho ngolami esinama ngizenzanga ngenze mabalele ngawuke letho ngolami ngambuza ukuthi yini ithongo yini abalele wangitshela into yodwa wathi ithongo abantu abangasekho ngathi mina abalele
wabona ukuthi akasazi ngathi uzomphendula ethini bese nabo abalele ngithi pho ucela uhawukela kanjani uthi ngihawukele isongo lami noma ngizenzanga nziwa abalele isongo lizohawukela ngokuthi lenziwe yiyona futhi ukuthi ube nje awona leculo la buzi kokhovula wakho buzi ugobela umbuzi ukuthi okay ugobela nayo iculo elikhona awuchaza lokuthi ithongo yini uzawuzwa umuntu uthi awuzomuntu uthi ithongo ingilosi lawo ngamphazisa mase abalele abangasekho lowo ungamnika 80% ngoba it's almost there ngamnika njalo no 50 noma u48 almost there. So kubalekile ukuthi uyacula uyakhuluma wenzani nambitha into oyenzayo uyakhuluma wenzani nambitha yazi ke ngisho into mina bese ngiyanambithisiswayo mthwalo ukwazi ukuthi uthini mina ngomuntu oxoxayo ngoba ngiyathanda ukuhleka ngithanda ukuthi ufuna abantu benhleli nabo be free bekhululeke yebo and kodwa into engayithandi ngiyayisho le ngiyithanda khona ukuhleka nje le angiyithandi ngama geja lapha usuthi ugejisa uthi ehlexabe eziqabeni futhi sebezihleka lezidlula phambili ugeja ke usuyobona ukuthi kuzala ukuthi ugejile so balekile ukuthi uma umuntu noma umuntu oxoxayo wanalani kakhulu mina sengakhoza kakhulu kodwa be careful uma ukhuluma uya-attract le moya uma ukhuluma uya-attract le moya ngaphinde kuzofika ingilosi kimi ngiyasa Jehova ngihlalile nje ngachaza lathi ngihlalile ehlana ngizilile ngokudla insuku ezintathu ngingakhulumi ngiyathanda mina bengiyi-dry fasting bengiyi-dry fasting mengihlala i-dry fasting ngisho namanzi nje mengithiwa dry it's dry because amanzi isikhumba sakho la sinama open pores la so uma wathela amanzi emzimbeni angena ngaphakathi uma waxubha is obvious uzogwinya ngawo lo kuya lento oyigubhile kwandisa amama shuthi kahle awuyishaya nge-dry fasting awuyishaya uma ugeza awusungayenzi i-dry fasting so kodwa ke phela ke ngoba ngihlezi ngijustify nokugijimela kuMateyu 6 lithi ke uJesu la wathi uma uyenza fasting ungabusayithela ngothula ungabe njani ugeza ugcoba ubuso bakho nani kodwa fasting yakho mayazi uJehova yes mayazi uJehova kodwa wenzele i-dry fasting awenzele i-dry fasting uJesu lapha waye-addressa lento yabantu abazenzisayo uthola ukuthi mhlawumbe uyadlula yabo nje ngoba lekhaya kanje bayadlula nje abantu ngilele la egcekeni ngithele ngothuli ngqoke ingubo zamasaka ngilele hawu bandlu makwaza ngabe yini lento yani yabo abantu sebebamunye ubaba lusizi ngenxa yakhe kanti wena uthulula umoya wakho kubantu uNkulunkulu sethi uNkulunkulu ke uJesu ke lapho ukwenza lokho kwenze sethi kwaziwe waziwe wena noNkulunkulu ungawenzela ukuba ubonwe abantu babethela umlotha emakhanda bedabula izingubo zabo bebezile ukudla so wena lokho uma uthi athanda ukudabula ingubo zakho athanda ukwenza uthela ngomlotha nyukela entabeni secretly uhlale wona ube wena wedwa so ngilapho ke kulezi zinsuku ezintathu ngabona ngombono ngibona amadodakazi amathi akufuna ukukhuleka kuJehova kodwa wayekhuleka kuJehova aqala bizithakazelo zabo zasekhaya bizithakazela ibithe kwenza ife limnyama ngalendlela ukuthi ngasaba nami la ngikhona ngasaba kwenza ukuthi kwazi khona into laba ababizile errong ngaze abatshela bathi khulekani uNkulunkulu cha ngasho nje bathi khulekani uNkulunkulu wathi uyabona abantwana bakho ukuthi benzani abantu benza njalo abantu baye bethi bayathandaza kodwa beqala bebizwe okhokho babo abazi they don't know what they are doing abazi angiqhubeke ngale ndaba so lo moya ke manje abantu sebeyawuxosha lo moya bawuxosha so lo moya wase ubona intubo ukuthi ke ukuze ukwazi ukungena kubona kumele usebenzise isithunzi sabantu bakubo abangasekho ukuze ukwazi ukungena kubona kufanele usebenzise isithunzi somuntu wakini onjani ongasekho kodwa kusuke ngasiyena umuntu wakini onjani ongasekho ngiyakhumbula ngelinye ilanga sorry usidole ngibone ngelinye ilanga ngathi ngilele ebusuku nje umbona aqhamuka umama engasekho qhamuka nje isithunzela somama sesikamama qhamuka
mesiqhamuka sithi sekuliwe ngahamba emhlabeni akwazi ungenzele lutho, kumele ungenzele itiye. Sitshela mina lokho, kumele ngenzele itiye. Ngathi uma umama nginikeze ivesi elilodwa, uma umama nginikeze ivesi elilodwa, umuntu uyangimazi ukuthi vele izwi likaNkulunkulu iBhayibheli wayelihlonipha noma eminye imiyalo engagcini, kodwa wayewazi ngoba ngangimxoxela lapho ukuthi i-competition iqala ngoba bekhonze i-faith mission. So uthi babizwe emishini kuhlangana iy'kole, so siyaqhudelana iy'kole ziqhudelana ngentshumayelo yasentabeni, chapter 5 Mateyu. Chapter 5 kaMateyu intshumayelo yasentabeni wayeyisho yonke. Ethi besebancane babeqhudelana ngayo, uthi wayewina ama-award ngayo. Sihambe ibizwe labaphambili esho intshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni, sebona abafundi bakho banyukela kanjalo nje ayisho yonke. Uthi babusisiwe ukuthi yonke. So manje lesithunzela masifika ebusuku ngisibuza mina ukuthi-ke uma umama wami-ke ngiphe ivesi elodwa sengisashintshe samba isilwane. So engifuna ukusho ukuthi lokho engikushoyo nezwi elingifundise kona ngoba ulizwe ungifundise kakhulu khona, yinto engihambe ngayibona and nawe uyayazi ngisho deep down uyayazi. And abanye beze beyibuza ukuthi ubani wayengithanda kabi, kungenza kanjani ukuba enze kanje, ubani wayengithanda kabi, kungenzeka ukuba enze kanjani enze kanje. So lo moya wobudlova, umoya ononya. Ngisho noma ungahlaba iy'nkomo eziwu-200, ungahlaba iy'nkomo ey'kangakanani noma ey'ngaki, kodwa angeke ukuze uthokoze ngawo lo moya lo, you will suffer. Awunalo ukuthi uhlabe iy'nkomo eziwu-20 kufa ingane yakho ngakusasa, awunandaba kakhulu. And wena ufana uhlezi njalo uhlele kwifike, uhlezi usaba. So masifika-ke le moya-ke sifika ngesithunzi sabantu bakini abangasekho. Ingakho-ke abantu abaningi betshela ukuthi makukhulunywa ngedlozi kukhulunywa ngumuntu onjani, ongasekho, kodwa akusiyena umuntu ongasekho idlozi. Hlobo. So ingakho sikuhlukanisa-ke la uJehova ehlukanisa. Esho kuvesi 11 uthi noma owenza iziphoso uye futhi obuswa ile mimoya, because le mimoya le eyokuqala nje, umoya eyafika ilezi ingilosi ezaziwu-200. Lezi ingilosi eziwu-200-ke yizo ezakha amamamedi, yizo ezakha izinkanyamba, yizo ezakha, yabona inkanyamba nje kube inkanyamba nje igcinelwe ngoba iveza inkazimulo kaNkulunkulu. Bonke labo Leviyathane, zonke nje izilwane ezinobungozi njengey'nyoka ey'nkulu yayo inkanyamba. Ezinye isidalwa nje esihlukile, utomfishi sibe siyisidalwa esihlukile, angisayikhumbuli, kodwa nje lokho kokubili kakhulu kwenziwa ile mimoya le ama-fallen angels. So ama-fallen angels-ke siyazi lawo 200, uyawafunda nawo incwadi kaJuda, uyathola lapho le incwadi kaPetru uyathola lapho. So lezi ingilosi zafundisa abantu ukuthakatha, zafundisa abantu ukuthatha ama-jeans, zafundisa abantu ukukhuluma nabantu abangasekho, izona-ke. So kubalulekile ukuba sikwazi ukuthi siqonde izinto ezihlangana noNkulunkulu, sazi ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma kanje, ekhuluma ngombhuli, umlozikazi, yini abelozi, kanjani. Ngikhulise esekhaya, mina ekhaya ngikuhlonishwa abalozi kakhulu, komani uma uhlonishwa abalozi kakhulu, ungalishaya ikhwele egcekeni, namanje angilazi ikhwele. Kodwa-ke ungakalazi kwami ikhwela kuhlangana nokugwala ngoba ngazama ukubeka ilokhu namakhwele olimini. So kubalulekile ukuthi ezinye izinto sikwazi ukuthi siqonde ukuthi zihamba kanjani, zenziwe kanjani. Owenza imilingo kanjalo futhi, imilingo leyo usebenzisa le-spirit lesisamadimoni. So i-spirit samadimoni, ebekuthiwa amadimoni, kukhulunywa-ke ngama-fallen angels, ingilosi lezi nezingane zama-angels zezingilosi, amazimzimu lawa, amajayenti nani, kukhulunywa ngezinto ngey'pirithi ezikanjalo. Azikhulunywa ngespirithi somuntu, because umuntu naye uya-acta as idimoni, ngoba idimoni negama lesisathwane nelesidevil, amagama asho into eyodwa, akhuluma the one who deviates. Udeviate ukusuka entweni noma ukuphasa into, noma kodwa isikhathi esiningi ngithanda ukuthi usebenzise ngokuthi ukusuka entweni. So uma usuka entweni uyadeviate, usuka kwintando kabani, kaMdali. So uma usudeviate usuke kwintando kaMdali, so ozenza into ephambene nentando kabani, kaMdali wezulu nomhlaba. So
sorry, leyo moya-ke ibizwa ngokuthi-ke amadimoni. Nawe futhi uma wenza into ephambene nentando kaMdali kuze kutshela kuthiwa waziwa usathane bo, waziwa nobusathane. Kanti usathane kanje yazi udevil onempondo kwesho kwabantu kanjalo. Siyathanda ukuthi ezinye izinto siyikhulume kanjalo. So lokho kusuke kushiwo isenzo. Ubusathane buyisenzo kahle kahle. Isenzo sakho. Usathane sonke isikhathi buyisenzo. Isenzo senzayo siveze ukuthi ubusathane. Senzo senzayo. Ukhulumayo. Senzo siveze ukuthi ubusathane ngempela, usathane ngempela wena. Yazi bengazi ukuthi usathane kanje usuwenze into emelene nentando kabani kaMdali. So imoya kanjalo-ke le umlozikazi ophosa isiphoso okusho ukuthi-ke ophosa iziphoso okhomandayo isihlahla senza into ukuthi akhomande amanzi ukuthi enze into ukuthi udinga leso spirit, evil spirit ukuze akwazi ukuthi akhomande yonke lento ukuze zikwazi ukuthi zimthobele zenze yonke into. So kubalekile abantwana bakholwa kuwo konke esikwenzayo ukuthi siqonde ukuthi-ke umsuka uqala wedlozi ukuba libuse kubantu labusa kanjani. Abantu from the beginning babekhonza uJehova kusukela ekuqaleni babekhonza umdali wezulu nomhlaba ongumnini mandla wonke. And ukukhonza uJehova kuhlukile kunodumisa uJehova, kuhluke kakhulu. Kodwa-ke sihamba sikufunde. So abantwana bakholwa asibhekene umdali wezulu nomhlaba. Umdali wezulu nomhlaba uyasithanda, ufuna sibe ngabantwana bakhe, bese ngabantwana bakhe uza senzela yonke into. Ngoba le moya le ngiyichazayo enedominion kuzo zonke izinto nje na kuma president uzothi ama-president washo omunye umkhaya wami lo president wathiwa hey lokho kutholakalile lapha enkanda kwatholakala amamamedi lapha kuSwimming yakhe kwatrenda kakhulu. Kodwa ngavela kwakutrenda into enobumnyama akuhlalanga. So into ehlangana nosathane uyazi ukuthi hlezi kuthiwa manje pelini kanjalo. Just ukuthi uNkulunkulu uyakuvumela lokho ukuze sikwazi ukuthi ukhona. Because ngithi bengihleli nje kade ngihleli nje nabasebenzi esisebenza nabo isikhuluma ngathi mina besho indaba yokuthi kwaba nezinto ezazidla abantu ezinamadimoni kanje. Ngathi mina yazi lezi zinto lezi ukuthi ziveza ukuthi usathane ukhona. Njengoba usathane ekhona it's obvious ukuthi uNkulunkulu njani ukhona. Just nje ukuthi ngimane clarity ukuthi konke okwenzakala la kuveza ukuthi-ke uNkulunkulu khona. Mayekhona usathane it's obvious ukuthi uNkulunkulu khona. Bekhona ama-scientists ahlezi ekhuluma ukuthi senze ukuthi nokuthi it's obvious ukuthi usathane ukuthi uNkulunkulu njani ukhona. Awukwazi ukuthi kube khona u-left ungekho right. Awukwazi lokho. Awukwazi ukuthi kube khona u-no ungekho yes. Awukwazi lokho. So yonke into ihambisana ngazibili. Kufanele uwena ukuthi ukhethani, ukhetha ukuphila noma ukhetha ukufa. Akwazi ukuthi kube khona ukufa kungakuphila. Akwazi ukuthi ukuphila kube khona kungekho isigcina. Kufanele ukwazi lokho. So kubalekile ukuthi sonke isikhathi konke makwenzeka kwenzeka ngesigaba esi-right, ngesikhathi esi-right, endaweni e-right ukuthi wena uzibusane noNkulunkulu sonke isikhathi. Ungathuki ukuthi mhlawumbe ivangeli sethi lishumayele lize lihambe. Lihambe kakhulu lajula kakhulu. Elalabo bantu laba abazimiselayo. Ungathi ukuthi siyasho ukuthi uma uphila kanjena ubona ukufa na izikhandle uma unaso istamina. Kodwa wazi ukuthi leso stamina leso sithola kubani? Usithola kuKristu. Uzokwazi ukuthi survive ube namandla ukwazi ukuqobela lezo zinto. Kodwa uma ubuthakathaka kusho ukuthi umlahle uNkulunkulu. uNkulunkulu uye okwakhayo. Ngoba uNkulunkulu akuphanga umoya wobugwala kodwa uphe umoya wobuntwana ukuthi umemeze ngazwilinye uthi baba sikhala kuwe. So uma sikhala kuwe kuJehova siyazi ukuthi asilutho ngaphandle kwakhe. You must know deep down. Singakhuluma ukuthi ufanele ungadli ukuthi ungenzi ukuthi kodwa konke lokho sikwenza ngamandla kaNkulunkulu. Ngobona umthetho uma uyifundele wena wedwa wase uyafisa ukuthi u-apply ukuthi akubi lula njengoba usuke izwi laNkulunkulu likhulumile deep down kuwena. Mina kula izwi laNkulunkulu likhulumile deep down kumina. Ngiyibambe yonke. Noma ngishelela kuvuka. Kodwa le engiyithathele mina yona ngathi ngayile ngiyawufisa lo mthetho ngihambe ngawo. Ngoba siyafisa vele okuyinto ebalekile. Kodwa ekufiseni kwethu kufanele sikwazi lokho ukuthi-ke khona izinto uJesu asifundisa zona. Wathi ungafungi ungafisi. Ngamona ukuthi ungafungi ungafungi ungafisi. Basitshela ukuthi singafungi ithempeli. Singafungi i-altar. Singafungi shana nenwele lekhanda lethu. So uma wafunga sekumele ukuthi ufeze.
Ingakho kwesinye isikhathi-ke ngihlala ngitshela ukuthi mina indaba ye-divorce into engayi-exist ngoba usufungile. Imimoya yonke ilindele izwi, yonke emihle nemibi ilindele uzwi liphuma emlomeni wakho. Ingakho-ke kuthiwa-ke bangikhuluma kuthiwa spell. So konke okukhulumayo into eyi-spell-ke uyazi ukuthi into eyikhesi angithi. I-spell angithi curse, yes curse. So ngishaya nge-magic spell.